Manje nesivumelene ngawo ngicela ukuthi ungibalele zonke izinto ozoshoda ngazo. Sukela ekuphetheni kuya le nale. Hayi athi hayi ngiyakuzwa ngisho mina ngithanda ukuthi into zami ngiyiplan kodwa ufuna wazi ukuthi ngeke imali ihlangane. Utheni kodwa ufuna ngizokukhava lokho okube kubalekile. Hayi Menzi ngakusasa ekuseni abuye sethi hayi yena ngeke azabe. Okay. Yebo baba Mahlandla. Hayi nginomenzi la ngifake la speak phone. Yebo. Ngithi mina umenzi ngiyambuza naye ngeside bakhe. Nawe njengoba ngathi usungilandisile nje kumtshela naye uthi hayi bakwethu mina njengamanje ngizokhuluma nje sibonisane phela. Yebo. Akusuthi abalolo lungaze likhanda inkinga liqhatha abantu into esingakwazi ukuthi sizame ukuyibonisana sibeke la sibeka khona. Yebo. Ngoba umenzi njengamanje okokuqala ngithi njengamanje sikhulumile nami nawe nomenzi. Yebo. Sikhuluma udaba njengamanje lo ukuthi njengamanje mina imali ngingathi ngizama ukuthi inkomo mina ngifuna imali ngemali kwakuthi ayisiyavumelana ukuthi ayikho inkinga njengamanje unawo washo cha ayikho inkinga ngikhululeke ikhona imali nizonginika. Yebo. Right ke ayikho inkinga vele masiqeda manje ke lolo daba kose kuba sekutheni njengamanje ke into ezakala savumelana nawe ukuthi njengamanje siphuthumise udaba ngifonele le kwalokho njani kwamazibuko. Yeah. Mina ngafonela kwamazibuko ngesizathu sokuthi ngiyabona into lekhulunywa ngefoni uma ikhulunywa ngomlomo ngeke ifane. Yimi engaba nombono umenzi ngathi njengamanje akufuna kanjengamanje uthi na usinikeza umbono sikhombisa ukuthi asuzwa kahle. Njengamanje wawurathi umbono ukuthi asiphuthume sifone. Kodwa ngabuye mina nganomqondo othi no. Angeke kulunga ukuthi udaba siqede sobabili nomenzi ukhipha nje wena. Kuthi siqede sobabili nomenzi sifone leli. Yeah. Kungcono siye kwamabisela. Siyolphethela kwamabisela udaba. Right menzi. Njengamanje umphakathi ayikho inkinga. Kuzofanele njengamanje sibuyele kuye uma kuwukuthi sesikhulumile kwamabisela. Simtshela ukuthi futhi uzomtshela ukuthi cha hayi njengamanje umshibu ubuyasho kanje wathi mhlambe ubewane nombono othi akafuni ungezwa kahle ngoba ukhuluma ngomlomo nokhuluma ngefoni akufani. Umbono wakho umuhle kakhulu kodwa ngase ngibuya uhlaziya ukuthi ngeke ngilokhu ngikulandisa ukuthi angeke kulunge nakunjani. Angivumi ukuthi sizofona kodwa mina ngeke ngazi ukuthi sizokuthinta uma sesiqede ukufona sesikwamabisela. Yeah. Yebo ngoba njengamanje umenzi uyasho ukuthi enye inkinga njengamanje engathi njengamanje yenza ukuthi lingathi aniqondani kahle leyo ukuthi wena njengamanje ukhalela ukuthi akashongo ngani ukuthi umshibi useshintshile umbono. Sama lapho njengamanje noma ngabe kuthiwa ke wakufanele asho kodwa ngibona ukuthi ngaze kube into leyo ngaze mhlambe ibe inkinga ukuthi yaniqhatha ngoba kufanele usubuzile ekuchazele kahle kungani engashongo ngoba njengamanje mina ngalichaza udaba ngilufihlanga nasisikhulumile nami nawe naye kodwa ke lokho angiboni ukuthi singaba inkinga. Emva lapho ke enye into eyinkinga njengamanje okokuqala umenzi uyavuma lokho kusho ukuthi wena uthenjwa nani likhulumile nobabili naye udaba namhla wawungamvezelanga ukusobala ukuthi hlelo luni oluhlelayo ngenxa yama-USB kodwa awuyazi ukuthi khona nani kuhlelile vele ngakafiki nalolu daba. Yeah. Futhi aphikisani nalokho manje into yokuqala njengamanje engathi esimthithi ingqondo manje ukuthi njengoba njengamanje sasikhulumile ngemali nami nawe naye manje uthi manje into manje esimthithayo njengamanje wena into osuyenza manje anisasebenzisi manje imali yenkampani yomsebenzi njengamanje wena usuthi kuye njengamanje imali ningakasayisebenzisa kulolu daba njengamanje sekuyimali eqondana naye manje uthi-ke ngalokho umphakathi uyanqasha la ngoba phela njengamanje bekufanele esho uma ngabe singenayo imali ngoba phela ube besingenayo imali kade kufanele
njengamanje sizothatha emalini yomsebenzi bese sibe siyahlela lemva kwalapho kusenza kanjani manje uthi wena uthi manje kusho ukuthi yena kuzoba nzima kuye ngoba uzobe engasakhona ukuthola imali ukusukela ngoJanuwari nangoFebruwari kusho ukuthi uzithole ngoMashi manje akasho ku-wrong tenizwe yakhe imali into emkhalisayo leyo ukuthi yena mayevuma ukuthi kuqhubele lolu hlelo ngoba utshela ngizothatha emalini yenkampani nina nobabili bese kumele nahlela uhlelo ukuthi neza kanjani yebo manje-ke nami-ke futhi manje ngoba sakhuluma sobathathu right wawungeke mhlawumbe uyicacise ngalelo langa ukuthi cha umezi uzosebenzisa kweyakhe imali ayithintane ney'nkampani ngoba naye uye ngiyamtshela ukuthi njengamanje cha ukwenza izinto ngobabizela right kuhle kakhulu kodwa akufanele lokho kuphazamise izinto zomsebenzi ngiyakuzwa lena ukhala ukuthi manje ngabe izinto ekhaya kuphazamise izinto zomsebenzi njengamanje ku-wrong lokho akufanele mina ngoba njengamanje into engiyikhalelayo naye uzophawula ukhona wezulalele ngifake kula-speak ifoni njengoba khuluma mina into engiyibuka mina njengamanje lungisani la ekutheni ukuthi njengamanje imali okuyiyona esebenzayo njengamanje kube yiphi yona ngoba manje ukhala ngokuthi umphathi ungilaphile phela nasithi mina sengifanele ngiqala ngigcine ngingasali nayo nje imali okuthengisikwa njengamanje ngoba mhlawumbe ngizothi ngiqala kuye naye mhlawumbe kuzobe kukhona okumpitshile njengamanje mina ngisakwazi ukuthi ngisizakala manje mina sengiyakhaliswa ukuthi manje awu njengamanje ngingafike kuthiwa mina njengamanje angiyimele umphathi engilahle njengamanje kodwa kuphinde futhi kuthiwa njengamanje asiqhubeke nohlelo lwephathi iphathi anginankinga nayo inkinga ukuthi manje umphathi manje ngendlela akasebeka ngayo mina manje usengivalela ngaphandle yebo hayi njengamanje kangazi mhlawumbe-ke mina ngibona ukuthi lokho ngayinkinga ngibona ngathi mina udaba olufaka ukuthi silungise loyo kodwa naye ngoba ngimtshelile umezi ukuthi akahlise umoya elilalele kahle udaba nawe ehlisa umoya lilalele kahle udaba futhi uma ngabe nomunye uthi cha ilungile ngingaphendula manje nomunye uthi hayi kulungile no lana ke ngilale ngicabanga kahle lento sibuye sikhulume kusasa noma sikhulume manje ngibona ukuthi mina njengamanje likhona lonke lelo thuba kodwa njengamanje ukuthi njengamanje uhlelo njengamanje lwemali ethenga iy'nkomo kufanele liqale phansi lihlele ngenye indlela kuqede lapho njengamanje umenzi njengamanje akakwazi ukuthi njengamanje akayi angezwa hayi qhubeka baba bengiphendula kodwa ngimvulela umnyango akakwazi ukuthi akasiyingxenye yomcimbi njengamanje kade uhlelile futhi njengamanje alikho iphutha kulokhu wakwenzile ukuthi uthi uzobenzela i-surprise ngalokho akakwazi ukuthi akasiyingxenye njengamanje abantu abafake behambe phambili kulolo daba lolo uwe naye ngampela nangabusuhamba phambili uwedwa yena engasekho sekumcimbi bani lo angazi njengamanje mina ngibona ukuthi kufanele kulungiswe lezo zombili izinto engibona ngathi zifake kulungiswe phambili nokunye bese siyakulungisa kodwa njengamanje kangazi na ungaphawula ngendlela aphawula ngayo noma ngaqala kuphawuleni umezi ngoba nawe ukhona noma nawe uzophawula mhlawumbe ngendlela engibeka ngayo mina mhlawumbe ukuthi kukhona okuzwakalayo mhlawumbe lapho engibekayo nawe njengamanje ubeke nami lokhu leli phuze engilibukayo njengamanje ukuthi njengamanje mhlawumbe lingalungiswa kanjani noma mhlawumbe uzwa kanjani nomunye phawule silikhulumeni lolu daba akakaba udaba olufanele ukuthi ngabulala iqembu lolu daba ngoba njengamanje ukuthi njengamanje ukuthi angisaboni ngasolinye kusho ukuthi nobabili ngabe nibulala iqembu phela uma ningavumela ukuthi sekunento engasakwazi ukuxazululeka njengamanje angeke libe khona iqembu lizobulala nobabili nanenza kanjani nawe uyobulele noma eziyobulala iqembu angazi-ke lapho njengamanje-ke ngibona ukuthi engaphawula akophawulayo nami ngendlela engibona ngayo noma mhlawumbe okunye mhlawumbe ngiyakushiya mhlawumbe okunye mhlawumbe ngabe ngiyakuchaza mhlawumbe lakho ngendlela ukuthi ukhuluma ngefoni nje kona kufani phela noma kukhulunywa ngomlomo kodwa nomunye ngaphawula-ke yena ukuthi-ke mhlawumbe ukuzwa kunjani lokhu engikubekayo nami angisho ukuthi yikona kuyikho kodwa ngibuka ukuthi ngaye sikubukeni nakho nami owami umbono engiwubekayo yebo angazi ukuthi-ke ubani mhlawumbe ungake ekhalele mhlawumbe
ukuphawula mhlawumbe ngendlela naye akayibuka ngayo lento emine ngizama ukuyichaza. Usekhona? Hayi ngikhona baba ngapha ngikhona. Hayi abuhlungu. Angazi ke mezi noma kuzoba umphathi uzoqala ephawula eqala noma nawe ungaphawula kulolu daba mina lo mbono lwengubekayo ngoba nami umbono lwengubekayo ngoba into engilwa nayo kahle kahle right nangabe kusetshenzwa ndawonye kune dealership kenze ungaboni ngasolini kodwa sikhona izinto sesexhala kakhulu lana ikhide exhala ukuthi nomnyehlisa umoya ebeko wakho umbono ukuthi yena ubuka kanjani lokho noma ukuzwa kanjani ngale ndlela mina engibuka ngayo. Mina nginayo inkinga ngokwelamisa mhlawumbe kuloko ngisakuvezile ngibuyele emuva mina kakhulu uma ngabe ngizobeka isukele malapha ekutheni indaba isuke la efonini kufanele kufonele kwamasiko. Mina ila ngisolo ukuthi umphathi uyaluza uJabu Menzi. Hayi uzwakala kahle impela. Oh, mina ila ngisole ngathinda kuqaleko. Athi kisuka ngoba usuka la impela phindanga kwala ayithanga ngokuba safonelana esiphi isikhathi sibanga kwakhona lokhu nje elamisa idlalithi mphatha ngikutholi kahle angikujwayele nje umuje esuke ngaso ukuthi khona into engaphethe kahle uma ngabe ngikhumbula into engayenza lapho uqinisekisa ukuthi ngempela mhlawumbe ngangenzela ukuthi naye uma ngabe kukhona la kasola khona kodwa kusheshe kubonakala ukuthi ngiyabona la ngabuza kwakuye umphathi ngisuka la kwamshile yisesikhothi engifonela ngabuza ngizwe indlela akhuluma ngayo umphathi ish ngoba nginebandla angibuze mphathi right athi yeah mphathi ukahle la ukho athi yeah ekugcineni lokho ngingaqhubeki nokukhuluma ngicela ukuthi mphathi ngicela ukuthinta masini right ngokuza ukuthi ish mphathi ngiyamuzwa mina ukuthi akekho right kanti bikho impendulo enginayo ngokungabi right kwakhe yena uma sikhuluma ntambama ngalelo la ngeke ngithi ntambama late ngoba kwase ku late ngasuka late vele esikhothi sikhulume bese ngigcine ngithola ukuthi into ecasula umphathi ukuthi angibuyanga kuye ifoni eqhamuka kwamasiko noma impendulo esuka kwamasiko kwawukuthi-ke isona sizathu mina engibuke ngathi siyasixabana konke okunye nokunye okuza lapha emalini sekuvuka phakathi kodwa mina la ngazokuthi isuka khona ngibona ukuthi isuke lapho ekutheni sibangale khona yabona ukuthini manje mphathi okay mphathi naye ngibiza umphathi nami ngithi mphathi zokuza ngithi mphathi mhlawumbe ngithe ukukhuluma kahle athi umphathi kimi okay manje sikhuluma-ke lelu daba kuze kugcine kutheni mina ngiyabhoboka manje ukuthi mphathi ngoba ngiyabona ukuthi ngiyaxineka manje mphathi iphutha lalibe khona umshiwe uthe mayevala ifoni waseshuda fanalithi angikwazi ukuqeda udaba wamshiwe kuzomele ngiye kwamabhizinisi okubeke umphathi la akaveza khona ukuthi Menzi lapho ushayise khona ngoba wena bekufanele umshiwe mangabe noshito kulento esihlelayo kube ukuthi uyabuya kimi wona wathini lapho naye utshela ukuthi manje uyakhala ngalokho ukuthi njengamanje wena awangabusabuya kuwe nasenoshilo kumshibo wena waphendula wathini kuye lapho njengamanje ukuthi-ke phela ukuthi ngikufanele umchazele kahle manje nawe naye kutshela ukuthi usushayisile ukuthi wena uyavuma yini nawe ukuthi usushayisile lapho. Yebo ngathi noma kungabanga lokho ukuthi ngikuvume ngagcina nami nginqikaza nje ukuthi cha mphathi akusilela kulelo phutha ngoba besikhuluma sonke futhi nanokuthi-ke nami ngaba nako ukuthi ayithi no ake ngingakhulumi engingakwazi ngoba mina ngisazi izathu sikamshiba ukuthi athi
asenze lokho eceleni kodwa kwakungekho kubi nami ngokucabanga kwami wasesola ukuthi umphathi kushuthi mina yena usewumuntu omuhle ngiyabona hayi okay sikhuluma flathathu hayi hayi sikhona no usekhona mphathi yebo ngikhona mphathi hayi kuhle lo ebese kumphathi ebeka leyo ndlela ukuthi iphutha lingakimi ngifike-ke mina cha mphathi anginalo mina iphutha lalokho khona bekunjalo bese ngiyabuka mina ukuthi umphathi-ke okay-ke khona ngibeka iphutha sonke lesi sikhathi uthi yena ulinde ikholi evela kwamazibuli ethi wayengikwatele kodwa engangitsheli ngoba mina ngimbuza ukuthi ngikwatele kodwa kaphumeli ubalo ukuthi ngempela kukhona inkinga naye size-ke sigcine kusuka lapho akengene emlonyeni lapho right njengamanje ngendlela ene-partnership nayo elisebenza ndawonye nayo umphathi unalo iphutha lakho ukuthi na ukhona into angayiboni kahle angaphumeli obala kodwa nawe futhi unalo iphutha lakho lokuthi uma ngabe sole kubeka iphutha uvuke ngolaka afunde umlisi ngoba phela kusho phela ungavuma iphutha phela kusho ukuthi uvuka ngolaka lapho njengamanje kufanele nawe ufunde ukuzehlisa ulalele kahle cha phathi ngiyalizwa iphutha lakho kodwa bengingabuzi ukuthi sengishayisile ngoba wena udaza njengamanje ngoba ubona ukuthi ushayisile kodwa uyabona ukuthi ushayisile nawe unephutha lokuthi lapho ngekho ngenalo iphutha wena unephutha lokuthi njengamanje ukuze naye engazudideka vuma phela iphutha lakubeka lona bese kodwa njengamanje nawe uyabeka ukuthi kungani ungakwenzanga lokho njengamanje uwrong wakho kuqala naye umphathi ngiyambeka iphutha lokuthi njengamanje uma engakwazi ukuhlanza into esenhlizweni yakhe ubuwe nibe njengamanje liphila nobabili nalapho iphutha likhona ngokufanele kuthethi njengamanje wemezi ndoda njengamanje njengoba ngingenele ngithe ngiyangenela lolu daba sikhuluma akusuka khona phela engingasakwazi ubaba njengamanje udaba lungaphelile angithi theni ngizofonele kwamshini ngomshini umshini naye senoshintsho awusangitsheni ngawo ngaphela futhi akarong kuza cha awukho wrong lapho ukuthi awusasho ngayo right wona noma mhlawumbe ubonile ukuthi iphutha lelo kodwa ufanele ubone phela nangabe sekushiwo ukuthi cha njengamanje iphutha lelo bekungafanele phela ungadlulisi udaba njengamanje yena umphathi naye ngimsola ngokuthi njengamanje phela ufanele ekutshele iqiniso phela ukuthi cha webaba usushayisile nawe bese uyavuma futhi shibe ngizocela ufike nabe cha mana okay mana kulungile asukhuluma sona cha mphathi ake uphawule nawe nje kulolu daba nje lolu ukhuluma lo njengamanje lolu esiqonde esiphekwa lo njengamanje cha ubaba uMshibe maye ngibeke iphutha ngiyalivuma njengengane njengoba ngize kuye nje ngizele khona lokho ukuthi uma ngabe umuntu kukhona la ashayise khona avume mhlasimbe ukuze ngiphawule ngiye phambili mhlawumbe simkhulula umenza nabi nami ngiyobe sengiphendula lapho kodwa la ngibekwa khona iphutha nami ngiyalivuma uyalibona noma uyasivuma uyalibona nawe kodwa iphutha lakho lapho engikhala khona ukuthi phela lo muntu njengamanje njengoba umphethe nje kahle kahle kuseqinisweni akufanele ngoba phela njengamanje njengoba niphila nobabili njengamanje nina nihamba nobabili nihambe nilale ekhaya lakho insuku ezaziwa yini nibuye nilale kwababizela insuku ezaziwa yini kodwa njengamanje mase kukhona ongakuboni kahle ngempela uyabona ukuthi akufanele ukuthi ngoba phela njengamanje uwuwe nje ingqondo kaMenzi uyayazi ongeyazi 100% umenze uyingqondo yakho uyayazi ongeyazi 100% kodwa sekukhona uhlangothi akalwaziyo ngawe naye ukhona uhlangothi akalwaziyo ngawe njengoba echaza ukuthi ngiyabona ukuthi hayi umphathi kodwa hayi nabe buka nje nesuke ngasaneliseki ukuthi wena uyalibona lapho ukuthi njengamanje ngempela wena kwakufanele ubhoboye ngempela umtshela uMenzi futhi nawe usumtshela ufanele lalele lokho kushoyo bese njengamanje angadazi nayo mama lapho uyabona indokho wena ukuthi ngempela iphutha likhona lapho mhlasimbe ubaba uMshibe bengithi sizomkhulula uMenzi yeah ngabe ukuze ngoba isikhathi esiningi uma sikhuluma
kuyaye kuvela inkulumo yokuthi ngiyakwazi mina ukuyikhulumela uyabona futhi mase ngichaza into ngibe ngisengiyichaza mhlawumbe omunye umuntu ungabe ngisamnika ithuba nokuyinto engiyivumayo ukuthi ngiyazazi ukuthi ngiyakhuluma uyabona umsebenzi wami vele uyaphoqa ukuthi ngibe umuntu okhulumayo kodwa bengithi mhlawumbe sizomnikeza umenzi ithuba elanele ngoba nginakho ukuthi mhlasimpe mase ngikhuluma ngoba sekuba khona osekugqibeka mhlawumbe agcine ngasanelisekile bese kuba ngazuthi ngoba kulokho okubekwayo kuningi okubekwa ngendlela eyisinxele kodwa mhlawumbe kungaba sekuthenini indlela mhlawumbe shutho kwakucabangela ngayo emakhanda ami noma kaMenzi noma kababumshibe futhi kungenye indlela kanti mina ngangicabanga ngenye indlela ingakho ngithi mhlasimpe ake simnike ithuba nabe kodwa babumshibe mengibeka iphutha ngeke ngize ngiliphike ngithi cha anginalo ngoba uma ngabe ethi uMenzi mina angibhobokanga ngiyavuma uma esho njalo kodwa mina nginayo incazelo ephelele ngakwelami nami isayidi bengenza lithalibeka isayidi lakhe naye lonke kuzangathi mase ngibekela besethi ngimvalile kulungile ngoba kuliwa phela siyaxoxa njengamanje ngicabanga ukuthi mina ngiyawuthatha umbono wakho ukuthi ngakalande uhlangothi lakhe eneliseke nawe bese uyaphendula ke nawe ulandele lapho isayidi ngiyabonga mhlawumbe ungaze mhlawumbe phazamiseke xolisa ukuphazamisa nawe ulande ngendlela yakho ngayo ngoba ngaphela phela kugcine phakathi lesinqumo phela nesisombululo kule cha bengilapha ekutheni kwekungazi esami izathu esasingenza ngempela gcine mina ngingazani ngimtshela umphathi ukuthi mphathi asifonanga ngoba esami not ukuthi umshibe kungane ngafonanga isikamenzi ukuthi mina ingasho kumphathi ngoba nje ukubeka nje ukuthi kwakufanele uma ngabe sekunohlelo olushintshayo imazisi umphathi kodwa futhi nami ngikutshela ngalokho angizange futhi angikunikanga nami lokho ukuthi esami izathu besasilapha kithini ngangisaba amagama kamphathi enganginasho noma ngempela ayiwe kodwa ngangisaba wona umphathi lalikhona igama akaye lishumayele lithi mphathi uma kungalungi ayibuyi imali sinezidingo eziningi simelwe izindlu nani okuyizidingo ngempela nami ngisibukayo ukuthi sibalulekile kodwa ngoba sesihleli igama sathi ngempela ayilungile nami ngaze ngakhona ukukhuluma kwasekhaya yadlula ithaba sekunenkinga manje ukuthi umphathi manje ayibuyi imali mina ngiyiliphi elangenza-ke ngasaba kakhulu ukuthi ngempela umphathi menganqoba ngokuthi imali ayijike ngiyiliphi mina sengizenga khona uma enganqoba ngaleyo ngoba ngempela uma ngizokhuluma ngendlela engangazi ngayo kwakuwukuthi umphathi phela ngendlela akasho ngayo sekuwukuthi ngempela usenqumile ukuthi hayi bondoda ahambe ngempela sesiyitholile ngempela ngoba mangenzeka ifela thina mangenzeka kwenzekala thina bangena balini kodwa mina sengidlulisile manje indaba ukuthi ngempela nabo abakulungele ukuthi siyenze kodwa mina manje uma sekunegama elinjengaleli sekufanele ngikuvikele ngayo yonke indlela ukuthi angizami ukuphusha lokho ngasibuka-ke nesizathu kusho ukuthi ngempela ukube kuthiwa sikuthumele ucingo kwamazibuko okay-ke kulolu daba olwaselivele ukuthi kuyenzeka inkomo zizobona kuyenzeka sesiveza nebhuku elichazayo ukuthi saneneza ngendiyambala asisahlelile konke lokho asisalibukile lonke udaba asisabezwile ekhaya ukuthi bengathini ngaphandleke kokuthi-ke abekho mangizama ngenza yonke imizamo ukuthi ngithole lezi inkomo zokuyolobola kusukele engekho lapho
kodwa uma sekukhona sekuyangibiza phela ukuthi angiye ekhaya ngiyoveza ukuthi cha mkhulu cha manje naku kunjena bani naku kunjena uyabona ngaleyo ndlela ngacela futhi kumphathi uma seyifakile imali ngacela ngathi mphathi ngisacela ukuya ekhaya ngizwe ukuthi bathi bese ngibuya kuwe mphathi yes ngacela nje kanje kodwa mina konke lokho ngabuke ngathi angazi noma akakusebenzisanga yini ngalendlela engangibeka ngayo kwaba likhunike ngaleyo iveza ukuthi mphathi umshiphi asingafuni ngoba ngiyesaba ukuthi uma ngathi hayi umphathi ngeke lohlelo asibambezela ukuthi ajike ayibuye imali ngoba wayekhuluma igama enjalo kodwa ngingazi noma wayedlala noma kwenzekani kodwa mina lali ngithuso ukuthi mphathi ngizomisa kanjani yabona cha ngizocela futhi ukuthi ngithi uqhubeka ngizokudlula ke ngiqhubeke ngenzele ukuthi la ngisala khona kube ukuthi kusele nje okuncane naloko uzokudlula ngoba uzophawula mina qala ke lapho ulunga uqhubeke engakaphawula umphathi njengamanje ngizocela ukuphawula mama lapho uthi khona wawusaba ukuthi njengamanje ngoba umphathi uthi imali kodwa kulungile uqhubeke ngizophawula uma ngabe usuqedile uzokwazi ukugcina ukhohle into eziyisho noma ngenqinisesa ukuthi konke ngizokwazi ukusho njengamanje kungenzeka okunye kusalele sibuyele emuva ngazi ngizobona nami lokhu kuzophumelela ukuthi kushoke noma engizobe ngisakukhumbula ngaleso sikhathi ngizokhuluma khona kusuke-ke manje sekusuka indaba sengibonile ukuthi ayikho kunomsindo-ke manje khona sesifonelene-ke nomphathi sawubanga umsindo esiwubangayo waze kwawukuba umphathi ukhuluma igama elithi yazi mphathi kuzofanele senze ngenye indlela yokusebenza mhlambe kuzomele eyintweni eyithinta wena personal hlehle ngokuthi mina ngijwayele ukuthi mphathi angifuni ukukuphikisa njengomphathi ngoba kusuke ngiyinencazelo ngikwazi kangcono eyintweni esizenzayo ukuthi ngempela awuvamanga ukudukisa yonke into esiyenzayo ngiyayethemba uyabona noma ngase ngibuka-ke kulolu hlelo lokuthi kuzofanele ngase sengibuka ukuthi hayi seyisukile cela kumphela uyalifaka ngesiningi futhi kube ukuthi-ke usekhuluma ngaleyo ndlela ngivume futhi ngithi hayi kulungile mphathi inkinga uma kukuthi sewucabange kanjani right silivale ucingo siphethe ngaleyo ndaba ukuthi kusasa mphathi ubongikhumbuza noma sofonelana ntambama sihlele indlela yokusebenza ukuthi usebenza kanjani azange ngifone cela ukumphendula ngoba awutshela isibhizi yebo lutho okay sobona bangicabanga ukuthi before kube khona ngikwenza ngizobuya ekhaya ngisela kwamshibe khona esaqedela okay ayike sengilole ngiyabuka ukuthi ke ayi sekushintshile azange ngifone mangabetha ngofona ngahlala ngathi angimazi noma ubekwenza ngokucasuka noma ngathi ake ngithule ngibuka ukuthi ngempela serious ngilinde nje ukuthi ayiphathi ngoba ngisaqondi kahle ukuthi ngirong ake ngilinde umphathi azange sifonela azange siqhubeke nalolu daba kwawusithula igama eliphindela qhamuka-ke kunokuthi sihlele kube sekuba yile elokuthini sesikhuluma indaba yephathi noma ngenqiniseko noma kusihamba ngakho kodwa-ke sesikhuluma indaba yephathi ikhuluma indaba yephathi ngithi ukuziba nje kungaphumeli obani ayikhulume angithume umphathi athi angitshela ibandla lisho ukuthi lifuna ukuyaphi ngilibale ngokuthi nje ngitshelile ukuthi hayi into enjengalena angiboni kahle ungalibali shona ngeke nje shona hayi ngangilibala ngoba ngikhumbula ukuthi wangifonela ngaze ngingene seclass park kanti ngingalibandla ngase ngiyakhuluma futhi kwakuhlelwayo abanye basebeke bakhuluma bathi unyukhasela la soya khona nami ngiyele nalena-ke nokwami ngisho right-ke ikhulunywa indaba le kube ngathi emaphethelweni
Bese ngiphumele eceleni mina. Ngiyothinta umphathi ngale ngithi mphathi angwazi ukuya ephathini noma sahamba kahle. Umphumelo bala ngokuthi mphathi angicela ukungaphumeleli ephathini. Yabona kukhona sengijabulile ngaya ngaphambili nje. Izathu sami sokuya ephathini kube ukuthi angikhululekile mina uthi ayi angikhululekile. Angifuni futhi ngiyamtshela lo mphathi lo. Njengoba ngikutshela nje ukuthi ngiyabona ngikhululekile. Ngisho njengoba nje. Ayi ngicela ukungabi ingcenye yephathi. Isibele izathu sami sokungakhululeki lapho ukuthi ayi angikwazi kuya lapha ngokubuka ukuthi ngempela ngibuke ngathi mina ngiyashayeka lana. Kulolo hlelo lokushayeka bese sikhulumile ngiyathola ukuthi ngingakuvisa bese sikhulumile indaba yokuthi kuzokwenzekana ukusuka manje beke wangibeka umphathi jobe ngivezile beke wangibeka ukuthi ukusuka njengoba sekwenzekile ke kwenzeka ngalo hlelo kwenzeka ngalo ngempela mina ngayisebenzisa imali engango 20,000 kulesi sikhashana ongezeka yena ubese ihlelela ukuthi lo 20,000 ubungangilekelele ekutheni ngithole uJanuary noFebruary. Okay ke uma sekulapho sengiyabuka ukuthi njengamanje ebese ngibuza yena umphathi Tholisi angibuza umphathi Menzi umukhala ushoda ngani. Ngibuze kumphathi ukuthi ngikhulumela kule nyanga esikiyo ngokubuka ukuthi njengamanje angisenayo vele imali njengoba mina ngene kulolu hlelo. Mphathi sikhulumela le nyanga esikiyo noma sikhulumela uJanuary. Inkulumo kamphathi ke iveze ukuthi sesobe sesikhulumela uJanuary ukuthi ngempela sekufanele ngilekeleleke kuJanuary ngokuthi ngishoda ngani. Ebese mina ngibala izinto engizenza ekhaya ke eziyisivumelwane sami naye umphathi ukuthi sayinqumo ukuthi lokhu kufanele ngikwenze ekhaya. Angifuni ukuqamba amanga uhlelo esilenza ngoba ngempela ngangithunyiwe uye ngalwenza futhi njengoba lunjalo ukuthi ekhaya yini nani ngiyenzayo ngithenga ikrosa ngenzeni ngasho ukuthi mphathi ngizocela imali ukuthi ngenze lokho okuyizidingo zekhaya ngase futhi egcineni kwalokho ngiyavezela ukuthi noma ngikubalile okuqondene nami njengomuntu ngokucabanga ukuthi ke uma lo ngiyazi ukuthi ubheka isimo sini ngiyazi ukuthi nami nginezidingo nje noma phela ngithi nginezidingo kodwa lokho kuyibheka nje angikwazi ukubala la ngoba kuloku ngempela uyangishawune lezo mina sengithathile imali engango 20,000 uma ngisaphinde ngimemeza ngifuna enye imali ukuthola ukuyibheka sekukudlala ke lokho ngiyelamisa yini yabona right ke kube isona sizathu singenza ngingaphumeleli ngoba ngibona ukuthi lokhu kokuthatha imali eqondene nasekhaya noma ngingasibalile zonke izidingo ngokwazi ukuthi angeke ngisale sengibala nokhisimusi kiyo lento ngoba sengenzeka ifavor phela kulokho noma ngeke ngithi ifavor ngokuzicabangela kwami ukuthi umphathi mangabe ethi sengisebenzisile vele imali engaka engingabalela kiyo ukuthi uJanuary noFebruary noma wayengaqinisekisa ukuthi wona mholo kodwa waliveza ukuthi kuleli imali osuyithathile uma kwenzeka kuba khona imali oyitholayo ngeke isalingana nalele sihlele ukuthi uzoyibona engango 10,000 sengawulekeleleka noma ingeke ifikela okuyinto enginankinga futhi nayo leyo nedike sekusele ngakimi ukuthi mina unembeza umidla kanjani angazi makhwala ngisasele right inkingi njengamanje iphuzo oqale ngicoshayo kuleli phuzo ubheka ukuthi uzwe umphathi ethi njengamanje uma ngabe uhlelo phela liqhubeka ibuye imali wami womfalo lokugcina ungasathembi ukuthi ngempela kusho ukuthi kuzoma lolu hlelo ngoba sengishile ekhaya manje inkinga yini naye umphathi njengoba kade ngikhuluma ngayo njengamanje usunephutha la uma ngabe usunenzono ungasaboni kahle umphathi ukuthi nangabe esegcine ngoba ethi ngiyibuyisa imali kofake ngibuyisele kodwa manje gcine nase uma lolu hlelo ngizothina ekhaya lokho yini ukuqagela awutsheli ngani yena ngiyabonga ngiyabonga njengamanje ngibona khona induku lapho izongishaya khona ivuthane musuqagela ukucabangela ukuthi
uma ekunqoba ukuthi ubuyisele kuyimali njengamanje ngokohlelo lwenjengamanje imali ngiyazi lihlela kanjani lokho musu uqhaqela ngoba kukuthinta nje inkinga uyaqhaqela buza ukuthi mphathi angisaqondi kahle ngaphela lolu daba njengoba sesikhulume nomshini ngalikhuluma ekhaya ngalubeka njengamanje manje mphathi uma ke ngokuthi mhlambe sesithatha imali senze ezinye idingo zingasaqhubeki lolu daba ngizothini ekhaya angithi uyakhuluma wedwa lolu daba ngisho awusabe kodwa njengamanje kulo muntu njengamanje osuma ncane ukuthi ngaphela phela ngoba ikhiphe ngizoyenza nakuthi ukuthi ngafanele ibuyele emuva ifanele ibuyele lokho sukhuluma wedwa yini ungakhuluma nalo muntu lo ngasamboni kahle ukuthi awu kodwa mphathi ivuka izongishala isikudla wedwa leyo ikudla kanjani wedwa khona ngoba phela fanele ngabe wena ukhuluma naye ukuthi cha mphathi ngiyezwa khona ukuthi ngaphela manje uyakhuluma ubuya kwemali sengizokwenze njani manje evutha leyo angithi njengamanje wena usuthathe walenza ujabulweni lobabili sewukhona ungasakuboni kahle nasewukhona ungasakuboni kahle awubuye ngani emuva yini ukuthi njengamanje ngoba ngithi yabona ukuthi yakhandisa iphutha manje ngoba uyikhuluma ukuba uyikhulumile bekuzoba khona leli phutha ngoba phela beningexpect leli phutha leli bezoba ukuthi ngikhulumile wathola impendulo yokuthi cha njengamanje kulento okhala ngayo uzwakala ukuthi usizakala kanjani lesikhathi ungasaquyiseli udaba sikodwa lube lukuta wedwa sewuyiphutha lelo uyiko bona uyiko impela kuyiqiniso lokho noma phela lami lokubekile ukuthi umuntu omasele ufanele nawo umazi kangakanani nami nginazi izathu ukuthi noma ngabe kubekwa ngaleyo ndlela kodwa ngofumazi kwami ukuthi umuntu okanjani mina kwangangibeka uvalo lokho ngoba mhlawumbe ngangaso ukuthi noma ngathi mina ngisho kuphi kodwa abe nokuthi ngempela uzogcina kwenzakele lokho akushoyo mina kodwa sengikhulumile ke ngapha nanokumesakela ukuthi ke cha umphathi ke mangizokwenza ngapha eqinisweni ngempela mina ngithi ke ngibone ngathi mangabuke wathi ukhombo ukuthi awuhambisani nalokho uzodlula manje kuyangibiza ukuthi ke ngizolalela ke Kristu ngoba phela manje ngidubile mina ngicabangela ikusasa lami ukuthi lo muntu ngiyamdinga manje ngiduba kungibiza ukuthi noma ngabe uthi angiphi ngizoshona khona ngizosaba ngoba phela into engicabangayo ukuthi umuntu lona mina ngiyamdinga khathi zonke uma esho lokho kufanele ngimlalele kodwa ngempela uma sengibuka mina sengizothina ekhaya sengizothi kanti bengikuhlele kanjani lokho angisenayo incazelo manje noma uma ekhaya bebeka igama kube ukuthi mhlambe ke balikhomba ukuthi kube yiphutha ke lento enizi wathi mina ngiyamtshela umphathi bese eyikwathe ngathi kuyoqedile umlando ake ngisacabanga mphathi ngiyacabanga sakhuluma la njengamanje nami ngiyahlabe sishaba khona ngiyabuke ngibuka khona ngiyacabanga nawe njengamanje uphawuleke noma uphawula lokushomeza noma nawuza nowakho umlando kodwa bengajabula ukuthi ukuze singazi ukwalalelwa kakhulu ngoba sikhuluma futhi ngefoni ifoni njengamanje sikhuluma nge-airtime la ukuthi kodwa kungangcono ukuthi engathi kodwa ungabe uzame ukuthinta lezi zinto ezishomezi ukuphendula ngolwakho uhlangothi ukuthi cha umenzi ngiyamuzwa nayithi kodwa njengamanje akukho right cha ngiyamuzwa nayithi ethi njengamanje ngendlela akachaza ngayo nawe ubeke ngolakho iside lapho noma ngabe uzolanda noma ngabe kuthiwa kodwa ke uzoba khona ozokulanda kodwa ke ungisize ngokuthi uphendule lento akayishoyo Baba Mshibe ngiyalivuma leli lokuthi ukukhuluma ngefoni kubuye kwenye inkathi kungakwazi kuba nesisindo kahle impela inkulumo nje ngiletha kuBaba Mshibe ngoba inhloso yami umenzi usekudlale konke inhloso yami ibisekuthenini kulunge lokho kuqala okufaka uBaba Mshibe ngoba wayekhona ekuqaleni kodwa bekuzothi mase kuqediwe konke bese ngicela ngifuna ukuthi ngibese ngiqala ngaleso sicelo ngoba njoba umenze kuveza ukuthi ngase ngithe ngicela senze kumsebenzi okwakho kupersonal ngihlehle
ngiyacela baba Mshiba ukuthi lento njoba usuyizwile nawe futhi usungenile kulolu daba ukuthi ulixazulule ngiyacela ukuthi vele ngolwesihlanu kuyamele ngize mnambithe kodwa ngicela ukuthi uma ungakhona ulwenze udaba noma uhlelo lokuthi ube khona umhlangano owangempela ongasiwo obefuni ozothinta kungabi wena wedwa sengifisa kube khona nomzali kaMenzi ngoba ukusebenza kwami noMenzi noma kungakazi kuthinta omunye umuntu kokuzivumelwane zethu zobabili kwahamba kwafika la ngibona khona ukuthi kuzogaxelisa mina ekugcineni ngoba njalo makuba nenkinga udaba lwethu alipheleli kithi sobabili luphelela kumuntu wesithathu njoba lukuwe namhlanje okwakuudaba okwakungamele luze kuwe kodwa luza kuwe ngoba ethi mina ngizomduba uyabo ngoba mhlawumbe noma ethi mina ngiyamsaba noma ethi uyangisaba kodwa ekugcineni kosuku luzogaxelisa mina so ngiyacela ukuthi ngempela uma noma umatasa ulwenze uhlelo ngoba ngiyafisa ukuthi indlela yokusebenza siyishintshe ngangadlali ngangiqinisile ngoba sengikubonile kodwa mase kunomzali ngiyobe sengulanda kahle konke futhi konke ngisuke ngikhuluma uyakwazi uMenzi konke ngizokukhuluma ngoba sengikubonile ukuthi kuyapi kuzogaxelisa mina uma kuukuthi lokho akwenzeki ngiyocela futhi ukuthi cha impela bengixolele ngihlehle enkundleni ngoba seluhambe lolu daba lokho kufika kuwe baba Mshibe ngikhuluma nawe ngaleli yalanga ubuwazi okuhle kodwa akukho kube ngake ngakuveza komunye umuntu kodwa njalo makunenkinga baba Mshibe umuntu wesithathu uhleze ezokwazi ngeenkinga zethu isizathu kube yiso sona leso sizwayo kuthiwe mina ngizoduba mina ngizoyeka ngichaze ngithi kunini la ngake ngayeka khona kwamina ngiholi kulento esiyenzayo ngenzela wena kungani njalo masisebenza ungisebenzise kanje sekuhambe kwafika la ngibona khona ukuthi cha uma ngike ngaqhubeka la ngoba akakwenza ukuthembeka kimi uMenzi kodwa ngicela ukuthi ngicele nje leso sicelo bese ngiyima lapho ngicela ukuthi kube khona kube kuya ngami nami bengizomphatha umuntu omdala ngibe naye nami oqhamuka kwelami ngoba into yami noMenzi sayiqala sibabili ngisho umfowabo wayengekho ngathola sengiphakathi nendawo mina ukuthi hawu kanti nomfowenu ukhona kulento kangaka nakhona ngithola ngoba sekonakala sebengikhomba indlela lokho baba Mshiba ukwazi sebehlangene bengikhomba indlela kwahamba so angicela singayi lapho ngoba iyawuhlukumeza le umoya wami ngicela ukuthi uma ngiyibeka kunabantu abadala banendlebe bazongizwa uma bengazuthatha isayidi kodwa mabezongizwa ngoba sengihlukumezeke ngokwane lokho nje ngikuletha kuwe ngoba angithandi kodwa sengithi angicinge umuntu ozongenelela ngoba kuyangehlula kodwa ke ake sikube ngiyakucela nje lokho baba Mshiba ukuthi unganzelele leso sikhathi lolu daba ke kube ukuthi kusuka manje indlela yokusebenza phakathi kwami noMenzi inofakazi ngoba siyiqale lento inganafakazi okwenza ukuthi ngibe sengozini yokuthi kusasa ngoba uMenzi njalo udaba elihlale lithathe isa kwabanye abantu kusasa angizukuba nafakazi mina ngoba ngwalenye akathi emathongeni uMenzi uyobeka kubeka njoba kunamhlanje sinenkinga udaba siluxazulula nawe ngoba wena useduze naye mina kekho kakhulumele lami side lokho sayaqala zonke inkinga esiba nazo ngikhuluma naye ngize ngisho kade sinenkinga kuze kuphume ialbum enzima sahamba saze safelwa imoto endleleni yacisha siginqa imoto safika la uMenzi wakhala wathi ngiyanqena ngisaba ngisho ukungena endlini ngilale ngoba ngiyabona ukuthi into engiyenzile wrong angaze ngize ngimtshele ngisho unkosikazi wami njoba nisifone sengiphumile nje endlini ngazohlala emotweni ngoba ngivikela isithunzi sika Menzi kodwa mina angivikelwa uMenzi udaba olithinta mina njalo luya kwabanye abantu ngoba mina manginenkinga noMenzi ngiyakuye ngqo asimeke lapho baba Mshiba ngicela nje ungenzele lokho okuncane nje okufishane ngicela ukukuveza
ifoni yami Angalaleli. ifoni yami eyaya kumenzi baya esikhothe sakhuluma nami ngathi ngicela sikhulumeni ngoba lapho ke kungokusebenza kube ukusebenza angifisi ukulanda kade kulelo daba mhlambe cause kodwa ifoni la khona isidonse khona kade ibe ngaleli ilanga nihlangene kwaMabizela ula umenzi angifonela khona exoxa udaba lika 6000 ngathi kwakusafanele ke kwasekudlulile esikhothe kwakungayizolo kwangicathi kwase kungakusasa lapho wayisethi ngase ngibhala imessage nakumenzi nixoxa lapha ngase ngithi ngicela mase niqedile ukuxoxa lapho ke ungithinte ngasho nje kanje hayi kuthe mase ehambisa umalume esebuya shuthi wayesemalama khona wayesengithinta amazwi ami okuqala ngicela umenzi angiphikise manginamanga ngathi menzi usuqala ukwenza lento engihlale ngikukhuza ngayo yenziwa abanye abaculi abadala abenza amaphutha endimeni agcina ngabaphumelelisi athi ngithi wenza imistake manje ukuthi usuqala ukungenza umphathi omele kude ukuthi kimi uze kimi ungifuna imali bese uqhela uze kimi ungifuna imali bese uqhela bese ungenza ngizizwe ngathi sengumuntu omubi mangingayikhiphi imali angazi noma menzi nginamanga hayi washo kanjalo impela amazwi ami kwakuyilawo baba uMshibe kwakungawona wokuthi ngifuna ucingo lwamabizela ngikhuluma amazwi ami okuqala kwaba yathi lento sungenza yona isiyangikhombisa esinye isithombe ngawe engasithandi ngoba mina ngazi ukuthi wena umfowethu angikwazi wena manje mawusuwenza into ungifuna imali bese uma lapha ngoba akukho mina ngisho kanye lapho wake wenza khona into ngakulahla ngisho ngabe nginesizathu sokuthi into ngithi ayenzeke noma ingenzeki ubufakazi baba uMshibe bekunepholo kwaMabizela ayikho into ebibhlungu njengaleyo leso sikweletu ngangazi kahle ukuthi sibhlungu ngisho kubazali ngendlela eyenzeke ngayo ifortune imeka kaMabizela imile kaMthembu futhi ngamchazela ngafonela umama umuntu omdala ngamchazela ngathi mama ngicela ukuyilahla mina kuwe ngalolu daba lwemoto futhi ngiyakuthembisa mama ukuthi angisoze ngaphoxa ngizokwenza ukuyolungiswa njoba imoto imeka kaMabizela ngisho ngakuthiwa udaba lokwamazibuko bengifuna ukuhlehlisa bengeke ngulihlehlise ngingakhulumanga nabantu abadala mawumenze sekhulume nabantu abadala ngoba angikazi umenzi ngimthathe njengomuntu wangaphandle kimi udaba likaMenzi ngilugwinya lube ngazuthi olukamfowethu wasekhaya akukho lapho engake ngasebenzisa khona ukuthi na umuqa yima ngale yikho ngithi ngibona ngathi sekufuna kuye lapho engizokwazi khona ukusebenza kube umsebenzi obumenzi akangifuni ngibe umfowabo kimi nawe baba uMshibe okwenza ukuthi udaba lube kuwe ngifisa ukulinqamlela umenzi ungifonelile ngiyacabanga ukuthi nanibonene mhlambe edrobheni la nanibonene khona ethi umenzi awu hey wemphathi nangu baba uMshibe eqhamuka nodaba olumnandi la ngithi mina hey luthini athi hayi man uthembisa indaba yenkomo ashoka chaza ethi ngemali engaka ngithi bemancike ethi hey yaqala ke indaba uyabona bese ngithi kuyena man sithi uxoxa bese ngithi kuye hayi man mphatha sithathe sobona ukuthi senza njani sixoxa ngoba ngiyacalculate mina ekhanda uyabona ukuthi okay uma kufika lenkinga lesi okay ngithi mina hayi kulungile mphatha sithatheni bese lami igama ngalelo langa elami igama kumenzi ngithi ngicela uye kuMshibe ufike ungicelela usuku lwakaMabizela umtshela ukuthi inkomo siyayithatha kodwa ngicela usuku ngikhuluma mina baba uMshibe kwakungalona lelalanga umenze kwakho kwakusayinkathi uqeda ukumtshela ngafika ngathi kumenzi ngicela nje ungicelela usuku baba uMshibe ukuthi njoba yena ukuze wena njengomkhongi ubukwazi manje ukuthi okay amenzi bathi inkomo ziyabayithatha kodwa bacela usuku ukuze ube nesikhathi esanele sokusebenza ukuthi usuku lucelwa kanjani wena owaziyo oba mina ngisiya umkhonga ngazi imeke into yami la kumenzi hayibo inkomo zikanjani azikhona usengikhombisile akuhle lokho ngicela usuku ngimo usuku yini kuze kufike la khona umenzi
aya khona kuwe manje shethi hayi sekumele ngiyohlangana nomshibo phela sekumele kulunge nendaba yemali ngithi mina akunankinga ngicela usuku anganomenzi uyakuphikisana engushoyo kodwa ngangime nje osukwini ngangayikhulume yemali ngangime osukwini uma sefika kuwe athi hayi ngiyakuba bomshibe kuze nawe uzoyikhulumela naye ngithi mina hayi umshuba kuba bomshibe into engizoyicela futhi mina usuku ngoba amagama ami ngafike ngabonga kuqala ngabonga isenzo ngabonga ukulekeleleka ngabonga ukuba khona komuntu omdala ukuthi cha ngase ngithi kodwa into nje kimi engihlupha kakhulu usuku khululeka ngemali uma sesithola usuku nje ngiyobe sengazi ukuthi okay uma bethu abakamibizela usuku oluthile ama calculations ami sengiziwamisa kanje uma bethu usuku oluthile ama calculations ami ngiziwamisa kanje yeah ayike inkulumo yethu bese igcina ekuthenini ngizolithola usuku kulungile ubaba hayi kulungile ake ngilinde ngoba iyona nto engimisiwe ahamba umenza isikhothi sikhulume ngilinde ifeedback phela angilindile usuku lwakamabizela ngilinde ifeedback kababa umshibe ngicela lokho ningakuphambanisi ningasho ukuthi mina ngacela usuku lwakamabizela lakamazibuko mina ngacela usuku umkhongo wayezotshela thina usuku ukuthi luthini kwakungeke kube yimo ocela usuku lwakamazibuko njoba ngangilokho ngulucela ngangizozwe mayethe ubaba umshibe ayi akakabathinti ngeke ngimphoqe kuzosho ubaba umshibe ngoba mina into engiyifunayo usuku angikaze ngicela usuku lwakamazibuko kwabamazibuko ngacela usuku kubani kubaba umshibe ifeedback mina ngiyilinde kumenzi yesuka kubaba umshibe uthi ayi menzi sengibathintile njengomkhongo ayi menzi sengithinta umalume wakho ukuze sifone menzi then bese ngithi mina kulungile kemphathi asibalinde silinde usuku inkulumo engizoyizwa kumkhongi okuyena osisizayo ngokukhonga phinda sisize futhi nangeinkomo once kwanosuku so bese sengiyazi ukuthi okay lolu daba liphuthuma impela ngoba nabamazibuko should bayikhombe eduze noma bamazibuko bathi hayi uDecember sigaba sibe kuJanuary sengizokwazi ukucalculate njobesho umenzi ukuthi kunama salary akhokhwayo kunamaphutho bekumele enziwe kunezinto ezini ngoba mina udaba lweinkomo lungijumile kodwa ngase ngithi kuye hayi uma ukuthi luyaphuthuma lokanje ibonus asingene ngekhanda kodwa ukungena kwami ngekhanda bengizodeterminelwa yini usuku so manje umenzi mayisengabuyi kimi feedback ayi ngithule nami manje angisakwazi noma ukuliqala ludaba sengiyayibuza manje ukuthi kwenzakalani ayi ethi mayikhuluma ngithi mina ayi ngikhulume ngomsebenzi angakhulumi futhi umeli hayi ngithi angithule aphinde hlala ngifonela hayi kade ngibona umshibi ngithi hayi kulungile mphakathi kodwa ukubuza manje noma ngisabuza because sengiyime ekuthenini kazi yini leno baba umshibi abayikhulumile shuthi okungamele ngiyazi ngoba shuthi khona lento mhlamba abayishilo okungamele shuthi mina ngiyazi ngophela mhlawumbe sengixambukele kanti mina bengithi ubaba umshibe nje obumsizi nje kamenzi mangicela usuku uyosho yena ngoba bosho ubaba umshibe ngisho akuthiwa balibeka kusasa noma lokho kuzosiza thina nomenzi umenzi ngazi ukuthi umenzi uyimina uma mina ngicela usuku ngazi ukuthi nomenzi ngale ucela usuku angazi mina ukuthi umenzi ngale yena uya report uthi hayike siyaletha inkomo tshela nabakamazibela hayi angikwazi lokho mina ngazi ukuthi nomenzi sisamo osukwini naye asikakhuluma into sikhuluma nobaba umshibe njengoba ubaba umshibe ohandlisha lolu daba futhi siphusha yena phambili asiphushi umuntu asitsheli bazali sisaphusha ubaba umshibe ngosuku phela kodwa malunga safika usuku bese umenze lokho efone bese ngithi ayi okokuthi ke umenze osebenzisa imali yakhe ngangikuvezile ngathi hayi ukhona vele u10,000 ongakuye kulungile mphakathi sobona okunye sikukhava ngawasho lawo mazwi angangiphikisa ngathi ngoba ukhona ongaku10 kulungile mphakathi sobona okunye sikukhava kanjani ngoba selokho efona uthemesha ukuthi usedrobheni ayi ngase ngibona ukuthi mhlasimpe sekuyimini inkinga mhlambe bathe nobaba umshibe mhlambe yimi obamba imali noma asenza ake ngufake lo 20 ngoba ukhona u10 okuyisho ukuthi kuneplan abanalo bona mina engingafanele ngilazi ngifaka imali abonga umenzi hayi aqaqeke umenzi hayi
ngithule nami ngithi angithula kakhulu cha ngicela ukuliqeda nje lolu daba ngoba luya lapha engazi ngakufonela khona ukuzuzolibamba ukuthi angusoli kodwa kugcina sekwenzeka imbide emehlwane emehlweni nami ayi ngithule ngingabe ngisasho lutho ngithuleke nani hayi siqhubeke nento esixoxayo hayi inkomo soyilanda ngibuza ngakusasa ngithi hawo namanje mphathi usuka ulitholile sengibuza vele imali sihambile phela sengiyazi akusasizi vele ngisengiyabuza bese ethi uMenzi kimayi amphathi ngicela ukuthi ukulihlehlela lolu daba ke ngulihlele ngendlela yasekhaya manje ngizokhuluma nje nabasekhaya senze konke uhlelo bese ngikwazisa bese ngilalela bese ngithi yayisijika ke manje inkulumo okay ayi kodwa ngisho ngoba bengithi mina ubaba uMshibu yena ozosibekela udaba ekhaya ukuthi hayi nanga uMenzi usefikile lama ukuthi unomkhongo omncane noma njani bese luhamba kodwa manje ngangitshela kophusha ubaba uMshibu awushuthi sekunenye arrangement mhlawumbe ubaba uMshibu osho lokho noma ngathi hayi ake ngihlehle ngama kwenzeke ngicathi kwadlula usuku hayi nifike kwamabizela senizokhuluma udaba ayi vele nami sekudaba engingathanda ukuphawula kakhulu ngoba kuze kube manje usuku mina bengilicela akusenzekanga ngalolu hlelo ngoba mina ngiyacalculate ekhanda ngoba yimi phela umphatha ngithi uphatha imali no manager uMenzi futhi uMenzi lento siyenza isigudukani futhi uMenzi ngazi ukuthi mina umfowethu right so ke manje sengithi mina ayi ake ngithule ngingasaphawuli bese phone uMenzi ethi hayi wemphathi ngiyaxakeka la hawo uyaxaka mphathi kushoda 6000 achaza uyakhumbula ukuthi ngeke ngikhumbule mphathi ngeke ngikukhumbule konke kodwa cha kuyabheda imali njengoba bengichazile kuyabheda akusekho lula nami ukuthi sengacabangela into ethinta imali ukuya phambili ngoba angisanalwazi ukuthi kubhekwephi futhi uMenzi akasenzi lokhu mina naye engithe mina sikwenze sekwenzeke ngingakwazi angisazi kwenzani sengithi nami ake ngime eceleni mhlambe ngithule ngisho nje kuye ngithi hayi kuyabheda ayikho imali ayikho into engayenza nami ndoda ngithule loba ngifuna ukulungena udaba ethi meqedwe ukuvala ucingo ulithathe ngilihlome kuwe baba uMshibe ngithi baba uMshibe ngicela ungisize uMenzi ngoba lokhu sengikwenza ngenzela ukuthi senze ngiyabona ukuthi khona into azenzayo iphuma eceleni ezingikhuba umoya kodwa ngoba shuthi khona lento ayaziyo engingayazi ake ngingasheshi ngimphazamise kodwa bese ngithi baba uMshibe ngicela ungisizele uMenzi ukuze engagcini mhlawumbe ebuka mina kabi ngoba phela uMenzi kimi ngimthatha njengomfowethu ngisize yena umfana wami ukuthi ngokwami bengicela ukuthi kulezo nkomo kube yodwa yeba washo futhi baba uMshibe ukuthi hayi siyawuzwa nombono wakho kulungile ngisho hayi nami ngenzela ukuthi cha ngasho ukuthi khona akushoyo kimi kodwa cha ngicela lokho mina ngoba as much as ngikhishiwe kodwa mina ngazi ukuthi entweni ethinta uMenzi uma sekugaxela yena nami ngisuke ngifana nogaxela noma kuthiwa khona akwenza engakuthandi kodwa still angikwenze okusiza uMenzi ukuze asizakala angagcine nestress abona ngathi ulahliwe ngoba egcineni kwesuku usamanager mina ngaphandle mase manager womunye umuntu hayi uthi hayi kulungile hayi bese mangiqede kumfonela bese ngimbhalela imessage ngithi ngicela maniqede ukuxoxa lapho ungifonele okuyilapha ke afike khona ke esengifone sengimtshela lamazwi ukuthi lento usuyenza ngoba even ngisho usungifuna lo 6000 usucela u6000 usukhuluma nobaba uMshibe angibuyiselanga feedback mina usuqhama manje uzongifuna u6000 futhi mina kwaMshibe ungenza umuntu omubi ngoba uzofuna ke imali bese uphuma ke mshuthi manginqaba nemali sekuyohamba kuyothiwa kwaMshibe unqabile ngoba phela angina feedback angazi lutho vele ukuthi yini exoxwa ngale so shuthi uma usuzofuna imali kuyobuyela kuthiwa hayi uyanqaba nayo hayi kulungile senze enye iplan ngoba phela shuthi mina sengumuntu okumele alethe nje imali bese nina nobaba uMshibe niqhubeke so ngase ngithi mina lokhu ke kuyangidumaza ngoba nobaba uMshibe bengimethembile ukuthi ungibambisile la futhi sisonke kodwa lokho sekwenzeka ngikusho kuMenzi bese ngisho ukuthi ngithi Menzi anginikanga feedback and kimi angikwazi isizathu yini ngoba kungiphatha kabuhlungu mangabe kukhona into eshow baba uMshibe ungasangitsheli yini lena namhlanje usuyikhuluma noMshibe mina okungamele ngiyazi yini lese namhlanje sekufanele ibe imfihlo kimi njenganini mina la ngangakulahla khona yebo bese sikhulumisana azakhipha igama lokuthi uMenzi vele baba uMshibe ushilo wathi hayi mina bese ngenzela yena uNtsikahlo ngeke mina ngize ngifone ngithi mina
ngibonini indlela bese kwenzeka ngayo ukuthi cha udaba shuthi lushintshile kodwa kwase kuba udaba ukuthi uthi lwenziwa ukuthi akungatshelwa mina mhlawumbe ngazi ngithi mina kodwa ke konke lokho kungiphatha kabi ngoba mina ngazi ukuthi wena umfowethu uma sengishayisile futhi kubaba umshibe wena bengilindele ukuthi uzoza kimi uzongitshela ukuthi hayi wemphathi ngathi uyashayisa manje sekwazi kubone nanga umshibe bekudaba oluthile ake ungibonise mangabe mina ngishayisa kodwa lento osuyenza iwrong abese umenzi enyuka ngengalo azakhipha igama lokuthi pho manje mangabe umshibe besho kanje usho ukuthi wena bebe wrong yini ngithi mina ngeke ngasho nini uthi usho ukuthi ba wrong yini awu ngwezwe ke lamagama uthi aseyalumela impela ukuthi ayi shuthi sengiyimubi impela yimina ogejayo ngithi mina ngoba lelo gama impela lahlaba impela enhlizweni ngalizwe ukuthi hawu usho ukuthi ba wrong yini ibe wrong lento abeyisho ngisho ukuthi bengizokusho nini ngophela ukuba ubengitshelile ukuthi ubaba umshibe uthini then bese sothatha isixazululo lapho kodwa ke shuthi yena ubonile nje ukuthi hayi nanga obhedayo nanga right ngathi ngithi oh hayi mphathi kulungile shuthi makuhamba kanje ngicela ukuthi singaxabani ngoba siyasebenza futhi umsebenzi wethu usemehlweni abantu futhi mhla kwaxabana mina nomenzi abantu bayojabula sihlale sikusho na kodwa ngicela singaxabani bese kuphazamiseka umsebenzi ngicela ukuthi kulokho kuthinta wena ngoba sengibonile ukuthi ezintweni ezithinta wena uma ngeke ngangena phakathi induku ishaya mina uma ngeke ngangena induku ishaya mina ngoba nami ngisuke ngangeni ngokubi ngisuke ngingena ngokuzosiza kodwa induku ishaya mina ngicela ukuthi okwamanje bomshibe mhlawumbe ke ngime lapha kuleli iqeqe bana nje lithinta ukukhuluma ecingweni nawe before siye kokunye kokuthi mhlawumbe mina sengithe umenzi imali akangayitholi njani ngicela nje ukuthi kulokho ke ngime nje lapho mhlawumbe kuzwakala manje ngishayisile amaphuzu nje bengifisa ukuthi anotheka ukuthi cha mina bengingakwazi ukuthi sekukhulunywe kwamabizela yonke into bengisacele usuku futhi into engangiyicela kwakuusuku okwesibili ubaba umshibe amazwi ayewakhulume nomenzi akekho wangitshelayo wona mina ukuthi ibani so ngangilinde khona lokho ukuze ngikwazi bese ngithi mphathi uma usuku luka nje kuyacaca ukuthi nayi indlela okufanele senze ngayo going forward kodwa manje ngase ngizokuchaza nini ngoba kukho feedback engiyitholayo sekuthiwa nje angilethe le mali shuthi ngoba shuthi mina ngiblike nemali yini ngazi kuze kuqhubeke so uma ngabe sekanje ngangiyosho mabetha bamize kuJanuary ngicela ukuthi ke sixoxe nomshibi sihlele kanje ukuthi baba umshibi sicela ukukhokhela ngaleli ilanga ngoba sifuna ukuqeda lokho uyabo sikhokhela uma bethi kusasa ayi mphathi kuyasiphoqa ukuthi asenze kanje kodwa sekuyophoqa ukuthi January no February wethu limele vele fanele siphile kanzima sonke ngangazi ukuthi ngizokuchaza kodwa namhlanje sekuvele as if mina umenzi bese ngimqinye logodweni ngithi hayi uzoyibona isiqeda kanjani ngophela angibange ngisayithola mina idate ebengiyicela ukuze ngikwazi ukuhlela ngophela yima ngithi kumele ahlele ukuze umenzi angahlambalazeki kodwa ngase ngicela komsebenzi kodwa ngicela nje ukuthi ngivele ngiyime lapha baba umshibe ngingazi ngihambe kade cha siyabonga umlando ezwakala kodwa ke cha ngizoqala la uyakhumbula mina njengamanje ukuthi ngikhulume nawe la ungabeka ubuhle bakho yeah ngampela kulolu daba akukho esikhulumile ngawe sinomenzi noma esikukhulumile nomenzi okufanele wena ungakuzwa ngiyezwa lapho ukhala khona futhi nawe ukuthi usunensolo ukuthi thina kusho ukuthi sesinodaba sesikhulumile olugxeka wena cha noma mhlawumbe kunodaba sesikhulumile ukuthi akufanele lifike kuwe mina ngiyalizwa iphutha okhala ngalo lokuthi ngampela wena wawufuna usuku ngampela konke lokho kushoyo ngampela njengamanje uthi wakhuluma nathi nami kuyikho konke kodwa mina cha engifisa ukukhipha kiko ukuthi cha njengamanje akukho ububi esibukhuluma ngawe wena lapho esikhona mina kwalokho nje sesikhuluma namhlanje kuyangimangaza futhi kuyangithusa futhi njengamanje ngomthetho wakhona angikufisi ngabe kuyakhulunywa ngifisa ngabe njengamanje siyaliqeda lolu daba ukwazi ukuthi niqhubeke uqale phansi impilo nisebenze ngendlela ebekade nivele nisebenza ngayo
angivumelani nokuthi nithi ngizoshintsha indlela yokusebenza lokho kushintsha indlela yokusebenza angihambisani mina nakho ngesizathu sokuthi ngesikhathi esentshintsha indlela yokusebenza angeke sisafana namanje ukusebenza kwethu mina inye kuphela into esikhuluma nami lesikhuluma ngawe sinomezi yimi futhi umuntu okhuluma ngawe kumenzi menza kakhulu lutho ngawe yimi ehlala ngithi mezi lokho engangutshela la njengamanje ngingaqala ukukhuluma ekumezi ngase ngikhuluma nawe nje nomezi ngase ngeke ngakhuluma ukuthi cha le ndoda mezi osebenza nayo mina ngiyayithanda lento indlela esebenza ngayo ngake ngakhuluma naye umezi wakudala noma kwakutshela ukuthi umezi le ndoda mina ngiyayithanda amakhalelayo ngiyawabona mahle kakhulu ngikhuluma ngakakhuluma nawe mahle kakhulu futhi ngiyafisa engathi singake sithole okungenani ithuba lokuthi ke kube khona lapho siyodla khona ilunch ngisengithi lo will be all I dropping uyahluka nomsini ukhona le phezulu njengamanje ngase Pick n Pay futhi ayikho inkinga noma ngabe kuthiwa lona benganahlela imali lento ngendlela engiyithanda ngayo mina ngingahamba ngenze nathi ngikhiphe yami imali amanzi siwaphuza lapho ngithenge mina ngenze lokho ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume ngiyayithanda into eziwa le ndoda kahle kahle ngomthetho wakhona into eziwa le ndoda inhle yonke ngampela ngendlela akenza ngayo umenzi uyakhulisa ngampela nekhulisa ukhulisela thina ngampela njengamanje kubalulekile ukuze ezoqhubeka ekuphathe kahle ngokuphethe kahle njengamanje kehlangane nami nawe naye sobathatha sithole indawo esoxoxa kuyo siphuzela amanzi sixoxele kahle ngendlela enenza ngayo kahle nani nobabili le ndoda ngibona ngathi njengamanje lento yakhanda uNkulunkulu ukuthi ikwazi ukuhlangana nalawo manzi nangamela lezo ndleko zayo impela ngeke izinto hambe siye lapho ngoba le ndoda yenza kahle bayakhala abantu ngabaphathi babo babaculi futhi bakhala ngezinto ezibonakalayo lezo wakho njengamanje umphathi wena ususiza indlembili kimi sikhuluma la nje dropini wena ususiza indlembili kimi mase usencane lezinto mhlawumbe kubuwe ngaba ukwazanga usenza le ndoda mkhulu kakhulu umsebenzi osebenze nginesifiso mina sokuthi sehlangane sixoxele uludaba ukuze izogqugquzeleka ibone ukuthi hawu kanti lento menzi nabantu wakhe nabo nophila nabo noma bengadala kunawo kodwa bawubona umsebenzi wabo ileso sifiso mina ngangisifisa abukho ububi esingakhuluma ngawe sinomezi lokho nje sikhuluma namhlanje hayi kuyangimangaza kuyangidumaza kakhulu ngiyadumala impela ngiyadumala ngisho wangivulala nje ngiphethwe ikhanda ngalolu daba ukuthi hawu ngoba ngampela njengoba sengibhoboka ngikhuluma nawe njengamanje ngikutshela nawe ukuthi hayi phathi njengamanje nginesifisa angifuni langa ukuthi ngithi ngifuna lento siyixoxe kahle ngomlomo akukho lapho esigxeka khona futhi ayikho into singayimina engayikhuluma nomezi njengamanje nokuthi khona izinto ezindala lapho ke kwashayisa khona kwanje ngangabona ngasolile inkuqaba manje umezi njengamanje sikhuluma nje ngendaba ukuthi cha le ndoda ilento yeni ihlanganiswe uNkulunkulu nedlozi ngeke into ingahlangana kahle kangaka ibe kanje lethi ihlanganisiwe le ndoda ukuthi igqugquzeleke kufanele sibonane nami nawe nayo sixoxe nje silungisa indaba njoba nawe la ucabanga ngakusho nawe ngalelo langa ngangaqala kuwe nganguqala ukusho kodwa kumenzi njengamanje ngangasaqala umenzi ngakhuluma ngathi umedlalele wena ngwedlalelanga lutho kangaka ngampela mina njengamanje cha ngicela ikholo lento engisho futhi njengamanje kulolu daba mina nangathi ngoba umenzi njengamanje wakhelene nami noma umfana wangasekhaya ethina ngabe kukho lapha kenza khona iphutha ngithi mina uright njengamanje mina ngabe angifuni lento enhle enyenzayo ngabe ngicela ukumbulala umezi uqoqa ukubulala lento njengamanje nezayo ninomezi uma ngingathi mina umezi njengamanje uright noma kube khona akaxoxela mina ngawe egxeka mina ngibe ngibona obuhle ukhulu okwenzile umezi akukho kuncane futhi ke njengamanje nalapho njengamanje ukuthi njengamanje eziphuma kulolu daba uzolungisela ngendlela yakhe cha akukho right lokho wakufanele njengamanje umezi ekukhulume ekuqaleni saqala phansi hayi
ngoba sekukhona ungaboni ngasolinye bese ekhipha ngaleyo ndlela njengamanje lokho kuwukulwa lokho nawe kufanele ukucala lokho nathi phuma nami yini ngangicala ungcono lokho njengamanje nihlela kahle ukuthi thando izinto epersonal eziphathelana nekhala ngizokusiza ngigcine mala njengamanje usho wena naye mhlawumbe bese haya ithi inkinga lapho ukhulu lokho njengamanje hayi ngoba sekukhona ungaboni ngasolinye isikhalo sakho mina ngiyasizwa kahle sonke kodwa cha njengamanje zimbili izinto mina ngifisa ukucacisa cha akukho esikhuluma noMenzi okugxekayo mina ngiyaqala ukubona ukuthi konke inkinga futhi njengamanje cha mina ngivumelana nokuthi ishintshe indlela yokusebenza ngampela lokhu enani ihlelile njengamanje ukuthi izosebenza kanjani ihleli nobabili sakhulunywa kuyeka kwangena nakingeke ukuzosasa kodwa mina ngibona liyasebenza lolu hlelo lanihleli ngisaba ukuthi olusha uhlelo elizohlela ukuthi njengamanje lisebenze ngalo aluzuphasa ngoba lolu selikhomisithi phasi angeke kuphasi inhlelo ezimbili uthi ungahlela olunye uhlelo luphasi uphinde uhlelo olunye lwesibili luphasi ngeke kuphase olwesibili uhlelo njengamanje mina ngiguguzela ukuthi kulungile sokukhanda uhlelo namhlanje ngibhizi kulezi zinto ngixakile kodwa lelo awamabili ngiyafisa sikhulumele ukudaba ngalo losihlanu ukuthi ngabe ususondele eduzana futhi nakhona njengoba usukhalela ukuthi uMenzi uze kube khona uma wakhe cha mina ngiyala nalapho ngithi mina cha ake sikhulume thina sobathathu udaba liyothi nalo sehlula bese nawe uza nomuntu omthembayo wangakini naye kuMakaMenzi nami ngibe khona ake singakhulumi njengecala ekhulu uma ngabe sekufake bekhona umzali hayi sekuyinto esikhomba ukuthi sihlule le ngoba njengamanje mina ngiyaqala ukungenelela endabeni zenu ngiyacela ukuthi njengamanje ke ningithembe ninginikeze ithuba ukuthi cha akekho umuntu engizochema naye ngoba nangabe kukhulunywa udaba ngichema nawe ngibulala lento makukhulunywa udaba ngichema noMenzi ngibulala lento esikhulumayo cha mina ngizoma nje eqinisweni ukuthi ngampela ufanele into siyibonisane ngampela ukuthi ibe isisombululo salento siyafuneka ngampela ngiyezwa nawe lapho khala khona angisho ukurongo kodwa cha hayi mina bengicela ukuthi cha ke ungayithathi ngalendlela osuyithatha ngayo ngoba ngendlela osuyithatha ngayo usuyibeka egcineni manje nangabe usuyibeka ukuthi cha njengamanje uMenzi njengamanje senzoshintsha sisebenze ngendlela futhi ungaqaka lokho cha uyabeka phansi intaba cha njengamanje ngicela ungahoxisela umazwi ngiyacela ukuthi cha usuhamba kakhulu ake sizame udaba silibeke lapho silibeka khona uyothi ngesinye isikhathi ngoba siyaqala ukuxoxa uma qhubeka isimo esifana nalesi mhlawumbe sesingabe sesibuka ngendlela ngicela njengamanje namukeni ngethembe lolu daba ninginikeze ithuba ubaba uMshibe bengicela ukubuza la kulamazwi amabili ukuthi kuphi la ngangishayisa khona ngokucela usuku ngoba njoba ngoluchaza nje udaba lwami into ebingilokhu ingiphethe kabi nengenza ngihlukumezeke ukuthi mina bengicela usuku bengingacela okunye and bengungaliceli kwamazibuko bengulicela kuba uMshibe okuyena umuntu owumkhongi ngokwazi kwami ilapho mina engidideke khona ukuthi kuze kuphuma igama lokuthi kanti bebe wrong yini bengi-wrong kuphi ngokucela ukuthi ubaba uMshibe ngicela sitholele usuku ubaba uMshibe obazi ukuthi uzolithola kanjani uma kumele aqale ngomgudu wasekhaya uyena bezongibeka ukuthi cha usuku ke ake siliqale la ngizokwenza ngoba angulucelanga ngalela la ngakuphela ngangulicela kusukela ekuqaleni ngoba ukucela kwami usuku kwakuse budgetini ukuze ngenze ama budget kodwa manje ukucela kwami usuku yikho sekuyinkinga ngazuthi mina ngifuna ukulawula ngifisa ukuqonda lapha ekuthenini ekuceleni kwami usuku ikuphi la mina engashayisa khona noma mhlawumbe kwakufanele ngingaliceli ngivume mangivuma nginqabe manginqaba kuphele kanjani ukuphawula nje ngoba vele njengamanje soneli la futhi sazi ukukhuluma nawomlomo cha akukho nogodo wrong okwenzile lapho ukucela usuku likhona igama njengamanje ngidwebelele lithi
uMenzi mina ngimthatha njengomfowethu wakwethu ngampela entweni njengamanje ezimxakile uMenzi njengamanje kufanele ukuthi ngazi nami sizingxaki yawo akukho urong lapho kodwa khona engekho lapho urong nakancane ukhona kancane urong lapho kodwa-ke ngiyezwa isikhalo sakho ukuthi ngoba phela udaba wasi sikhulumele sobathathu ngampela mina ngiyayibona-ke iphutha lokuthi ungakwazi ukubuyeka kuwo ufanele ukudideka lapho kodwa lokho kuyiphutha elingenasizathu ukuthi njengamanje senze kanje ngoba kuyilesizathu cha iphutha nje okuphelele ekutheni iphutha phela alinaso isizathu ngicela njengamanje noma ngabe thubuza ucabanga ukuthi ukhona isizathu esenze kwenzeke lokho cha asikho isizathu futhi wawungamoshile ukuthi phela ngoba uyachaza ukuthi wenzela ama-budget phela ngoba amasente angakuwo njengamanje ukuthi njengamanje ama-budget amasente nobe ngakuwo ngampela kubalulekile ukuthi njengamanje ulifuna usuku phela khona uzokuhlela alikho iphutha lapho iphutha-ke lokuthi njengamanje-ke mhlawumbe uMenzi akayiqondanga kahle ngendlela wena oyichaza ngayo njengamanje hayi ngoba kunesizathu esithile mhlawumbe ngabuka ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi akayiqondanga kahle ukuthi kungani ufuna usuku njengoba uchaza ukuthi njengoba ufuna kimi ukutshela mina usuku akusikho okokuqala uMenzi usuke wamtshela ngalolo suku usuthi uMenzi wayizwa yona kodwa mhlawumbe akayizwanga ngendlela wena owawuyisetha ngayo asikho isizathu sokuthi naye ukuthi kungani engakuphili nami ngiyini ngabe ngiyasazi isizathu ukuthi cha umphathi ayakalungile ngoba kunje cha asikho isizathu akukho nokukodwa lapho esikhulume ngayo khona sabeka ichashaza njengamanje uMenzi ngabe ukhulume nobantu loludaba nangabe ithi yebo lapho uqala khona ukuthi njengamanje usebuza ukuthi njengamanje bese-wrong lokho esikushoyo cha hayi lapho njengamanje akukuhle kona lokho njengamanje ukuthi ekubuze kanjalo ngoba phela sekuyaliwa nasekubuza lokho ukuthi be-wrong bese-wrong lapho cha indlela akabuza ngayo angiboni ukuthi ilungile nje ngaphela ngendlela akabuza ngayo ayikho right kodwa cha mina ngithi njengamanje awehlisa umoya ulale ekuseni ulale ebusuku uvukuse ekuseni njengamanje ngiyocela ukuthi mhlawumbe ungithinte noma nami ngizokuthinta kusasa uyicabange kahle lento engisho ukuthi abukho kubi mina engibaziyo ngawe cha ubaba uMshibe ngiyabonga ngingase sibonge ngibonge nje nesikhathi sakho mhlasimpe kwengingakuveza ukuthi mhlasimpe okungenza ngikhulume nawe lekukhulume ngokukhuluma yikho lokho ukuthi uke wakuveza ubaba uMshibe kancane ukuthi ngithi mangishinto umenza khohlwa angakwenzi ngikushilo enze lokho kwakhe njoba nakuleyo yesikhathi leyo osuke engangicela ukube kuthiwa uMenzi uyangilalela mangicela into ukuthi asiyenze angenze okusuke ekhanda lakhe ngaba sikho kuloko ngoba konke akuchazayo okusuke ekhanda lakhe angicabangela khona mina ukuthi ngizonquma kodwa mina ngisuke ngicela ngoba ngenzela ukubala okubhlungu kakhulu even ngisho kulokho kwephathi uma ngizokwenza into uMenzi uyicabangela okwakhe angenze okushiwo yimina kugcina sekungiphoqa ukuthi into engiyenzayo yonke ngiyichaze angikwazi ukwenza into ngiplane kahle ngale kokumiswa kuthiwa awuchaze ngoba yonke into ngizoyenza sengichazisiwe ngoba uMenzi akazi ukwenza lokho engithi ngicela kwenza kufanele ngize ngimchazele njoba nakulokho ngangicela usuku yena kayinakanga leyo akangenze ngikucela kuye wenza yena lokho kufunwa uyena so-ke yingakho iy'nkulumo zami zilapha ekuthenini kukhona la ngibona khona ukuthi shuthi siyashayisana ngoba mina shuthi indlela engisebenza ngayo shuthi uyayiquestion khona la hamba ibu ngoba akenzi lokho engikucele kuyi ukube nikuthiwa wama kolosuku ukuthi baba uMshibe sicela usuku sibe munye mina naye kanje ngaba sikho la sikhona sengaze ngikapakele kweyintweni baba uMshibe engakuthinti kweyintweni engakuthinti lokho kwangempela ngoba yikho konke lokho kungenza ngikhulume kanje ukuthi ngiyayisho into kumenza angayenzi ngimchithise angayenzi soke ngiyacela nje ukuthi ngingaze ngikhulume kade noma ngimoshe elami ngilele ukuthi ngize ngigcine sengisolwa sengizwa ngathi manje ngizizwa ngalendlela ngoba
into ebengiyicelile ayenzekanga sekuze kusolwe mina engithi ngizama ukwenza nami ukuhle kodwa ukube kuthiwa kwenziwe nje lokho ebengikucela bengokwazi ukubhoboka ngithi cha ke uma kukanje kusho ukuthi ngoba ngizoze ngichaze intweni enganasuku ngichaza kanjani umuntu engenzanga into engicela akusikho ukumbulala umuntu ukucela usuku futhi baba umshime sekugcina umenzi icala lamalobolo inhliziyo yami ngendlela into eyilimaze ngayo ngeke kwacishe ngacela ukuthi ngicela ungasasinike inkomo bekuyicala elilayi ikhanda lama yikho into kaMenzi mina enganayo ekhaya yimina ngamtshela ngathi kuzo zonke lento ekhona likho icala engingalazi kodwa uMenzi usengitreata manje ngazi ukuthi mina bengafuna lobole mina ngilwa nomlobolo wakhe kodwa yimi engangithe Menzi asenze u1 no 2 yimina engaze ngamcela sesiqala izindlu ngathi ngicela ungihlalele phansi noma kamfana umchazele ukuthi ngiyalivuma icala futhi kobe lami uma wena baba umshiphi usuqhamuka nosizo ufana nomuntu osiza mina hayi uMenzi ngoba icala bekuhelami bengilazi ukuthi helami kodwa manje yonke lento esiyenzeka isikhomba uMenzi ukuthi kunomunye ulayini yena athanda ukuhamba angawuthandi lo awuhanjiswa yimi kanti kwakufanele akuchaze isuka lokho ukuthi mina ngifuna ungilawule mina ngifuna ukuzenzela ngendlela yami mina ngicabanga ukuze ngingayingeni into yakhe ngoba manje mina ngiplanela uMenzi ukuthi okay masike sathi la sobe sidlulile la bese silungisa la sisuke la silungisela kodwa manje lokho engikuplanayo ukhomba ukuthi yena uyakuphikisa konke lokho kuze kufike nje endaweni efana nale ngoba uMenzi uphikisa okushiwo yimina kodwa ngiyabonga cela ukuma hayi cha mphathi icela silibavela lolu daba konke ngiyakuzwa lokho kodwa ngicela ulale ukhulule umoya wakho ngiyakuthembisa ukuthi akukho kuwrong konke lapho khala khona lapho sola khona mina ngiyezwa sizule sosikhulumayo kodwa cha ngiyacela ukuthi ungamlahli uMenzi ngiyacela ukuthi nalapha kanephutha khona sizozama sihlale sonke njengamanje sibukisane ngendlela esibuka ngayo uqhubeka ukusebenza mina ngiyayizwa yonke lento oyichazayo ngoba phela njengamamhlanje njengoba sesikhuluma nje udaba okuningi phela mina ngingakade ngingakwazi kodwa njengamanje ngiyezwa nevumelano zenu zonke nje njengamanje ezinye lezi njengamanje bengingazazi na ukuthi naseqaliwe indlu wabo pheze ukuthi siboshwa uwe la ngampela njengoba usho ukuthi uphuma kwenkomo wena osizakalayo cha mina ngicela silibambe la udaba mhlambe naye uMenzi ngaphawula njenge mhlambe ke ukuphetha imanje kodwa ngicela lezeke ithi kwalo sibonane ngolosihlanu hayi izothintana baba umshiphi hayi akukho yebo hayi ngiyabonga baba umshiphi hayi kulungile ake sibonge ngoba nangiphazamiswa ile phone yakhe encane manje hayi ngiyabonga hayi kulungile siyabonga kakhulu kodwa ke ngicela ungisize ukuthi ake ulale lento ngoba isazobuyela kahle emkondweni uyihlaziye kahle nje ebusuku mhlambe nelanga lonke la kusasa mhlambe ntambama sike sixhumane njengamanje ukuthi okunye nokunye kuzwa kanjani hayi ngiyabonga kakhulu baba umshiphi hayi siyabonga kakhulu mfati ubaba umshiphi ngithi ukhona hayi ngikhona njengamanje hayi ngicela umbezelele nje kancane bengisaphume njengamanje ngizawukhama phansi ngisemshaya futhi phansi awunxese baba umshiphi manje ukukuhlupha hayi cha udaba lapha ngathi kube nodaba olusalayo kule nkulumo ngendlela uMenzi aveza ngayo okuyisona sizathu besimlethe lapho kuwe ubekade ke fisa ukuhambe yolanda inqola so ngendlela izinto ebezenzeka ngayo ngigcine nami sengithi ayi angifisi ukuba ingxenye yalolu hlelo ngoba indlela oselihambe ngayo selungikhiphe inyumbazana selungivalela inyumbazane angifisi ukuba ingxenye yalo sengifisa ukuthi ke ubaba umshiphi mhlambe ke ngoba yena ethi ucela ngilale ngibuye ngivuke kuze singabuyele emuva mhlawumbe angibonise yena ukuthi maku kanjena ngenze njani
ngoba umenzi ufona ukhulumela udaba lokuyolanda inqola and mhlambe lokho ukubuka njengokuthi mina ngifuna ukunqaba kodwa uyazi ukuthi udaba okufanele silwazi ukuthi it's either sesisebenza ukuthi siyakwenza konke sonke sikuyo lento nami ngiyavuma cha ngisho esikwenza okuwo komsebenzi kula noma uthi cha yena yonke lento esikhulumayo mina ngiyaphethe kodwa bengicabanga ukuthi mhlasimpe ngizozwa bomshiba ngibonisa ukuthi uma sekuqhamuka udaba olunje isiphi indlela okufanele mhlawumbe ngenze ngayo mina oh mayelana mhlasimpe awunabe Menzi uzoyibeka kangcono Okay, njengamanje into engathi ingibambile nami ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nenhlelo zakusasa sekuwukuthi ngikhona ukusebenzisa imoto lesekhaya ukuthi ngikwazi ukuyolanda inqola. Kodwa-ke ngesizathu sakho umphathi beyewathi ngoba mphathi angikhululekile angicela ukume kancane emontweni until sikhulume lolu daba nomshini. So-ke njengoba sesikhulumile-ke ngale ndlela esikhulume ngayo noma ngingasho ukuthi liphethile noma-ke senzani ngokuthi mina besesihlelile-ke sekuqinisekisa ukuthi sengingakhululeka yini ukuthi-ke ngayoyilanda inqola ngizophinde ngikwazi ukusebenzisa yona imoto kusasa noma mhlampe-ke sekumele ngenze yiphi indlela esingayibaza-ke uma kukuthi phela-ke akwenzeki ngaleyo ndlela angazi noma umphathi ukhonile nalokho udaba nje olukhulukazi lolo nje ukuthi ukuphuma kwami lapha ngikhulule ukuyothatha imoto ekhaya ngiyolanda inqola. Abangazi mphathi wena phela ukuthi ungabuka kanjani udaba kodwa-ke phela ngoba phela njengamanje mina lokhu ngiphushile ngathi njengamanje alulungise udaba lulunge lube kahle. Mina ngiboni phela ukuthi njengamanje mhlambe ngekhulula inhliziyo ukuthi imoto isebenze ngoba phela useqithweni udaba njengoba siqhubeka silungisa ngampela angiboni ukuthi kukhona la usangama khona eminyango ngoba phela njengamanje sesizamile ukuchaza ukuthi asikho isizathu esisikhithela ngaphandle kulolu daba futhi njengamanje ngikuzwile ukuthi uyashumeza ukuthi wathi phumela ngaphandle kulolu daba njengamanje-ke uyashumeza ukuthi uthe wena usanesekile kahle ukuthi ungasebenzisa imoto kodwa cha mina bengicela ukuthi njengamanje kodwa la uzosho phethe usizwa kanjani ukuthi cha asuku ukuhlelo umenza imsizi imoto phela ngoba ikhona eduzana akusho ukuthi kuyo ngemoto mhlamba akazoyilanda ngalokho mhlambe ngaba ukuthi-ke mhlawumbe into engenzeka imsizeke imoto ukuthi elanda inqola eyisebenzise kusasa sengabuya-ke imiseke uqhubeke-ke udaba angazi nama ngisho ukuthi akwenzeke kanjalo kodwa ngowami umbono phela ngoba udaba siyalixoxa naye futhi umenzi njengamanje nawe nangabe ungaphumelile obani ngibona ngathi naye kuzomcaka lokhu kusebenzisa imoto ayifuni ukuthi isetshenziswe ngaphandle kwesivumelwano ngampela uma ngabe nawe awuboni kahle lokho ngampela kufanele isebenzise kodwa mina cha ngesingahambe ngithi khulula inhliziyo umenze isebenzise imoto kodwa-ke nawe uzobeka ngesinawe njengamanje ukuthi-ke mhlambe wena ngesingawe ubeka kanje ubona kanjani kodwa mina cha ngiboni phela ngoba phela njengamanje uma ngingako ukuthi futhi sithi siyazama siyalungisa udaba kodwa futhi siphinde sithi umenze ngayisebenzisa imoto angisho ukuthi ayisebenzise kodwa nje mhlambe nawe njengamanje ngoba ukudala nawe uyibuka lapho ukuthi ilento izophinda futhi iqhubeke futhi ilokhu inento eyithwala futhi ukuthi noma ngabe sezilungisile udaba usakhuluma udaba kodwa manje umphathi waphinde waqhubeka engcindezelile noma ngisho ukuthi yamtondezela kodwa nawe ungayibuka ngowakho umbuzo mhlawumbe lokho engibekayo mhlawumbe nawe ungaphawula ngendlela ophawula ngicela ukubeka lapha baba umshibe kabili mhlawumbe uzongilamulela lapha kunegama engilibeke enkulumweni yami sengisesizovala elithi icala la kwamazibuko ngalithatha ngathi ngicela libe lami ngizwe kahle ngiphawulele futhi nawe uma umenzi
elenza icala kanje mina ecaleni okuwelami angiboni ukuthi ngizokhululeka ngoba kuyo yonke lento eyenzekayo ubuhlungu obekuya enhlizweni yami ukuthi amazwi engawacela kumakamfana sengifana nomuntu ongasafuna afezeke angisabuka uMenzi sengibuka abantu engenza icala kubo kodwa uMenzi yena useyaliphoqa icala ukuthi yena alilungise yena ngoba shuthi mina ngihlulekile ukulungisa icala so ke mina ngakwelami isayidi mina ngeke ngize ngikhululeke uma ngizolungiselwa icala ebengilazi futhi ngingalilungisa so uma ngabe uMenzi ukuthi ubaba uMshibe mhlawumbe ungizwa kahle ngifisa ngizwe kahle angikaze nganqaba nemoto kodwa makungalolu daba ngifisa ukuthi lolu daba mangabe ukuthi udaba lwami noMenzi luyalunga lungalungi phakathi kwami noMenzi lulunge ngisho nala enginecala khona ngoba yimi engathi Menzi hamba uyothi kumakamfana yimi ozolungisa leli cala yimi futhi othinta imali kade sihlelele lo uma manje uMenzi selilungisa mina sengivalelwe ngaphandle angiboni ukuthi ngizokhululeka yikho lolu daba bengithi ngifisa selikhulume nawe baba uMshibe ngoba uzolibona ngeso lomuntu omdala ngoba kuningi bese ngikubona kwenzeka sengagcina mina ngoba angimazi uMenzi mekhuluma noma wakwakho ukuthi uthini njoba kwenzeka yonke lento ukuthi uma wakwakho ngibuka njengomuntu onjani namhlanje so ke manje ayikwazi ke yami inkulu inhliziyo ukukhuleka ngoba kuningi okukhona phakathi angali mangabe uMenzi nohlelo lokuthi uzokwenza yena ngenkani without mina nginqabile kodwa nami ngeke ngize ngikhululeke ngeke ngize ngikufihle lokho ngoba angifuni ukukufihla ngenze ngathi ngithi hayi kulungile yenzani cha ngeke ngikhululeke ngoba ulungisa icala engangishilo ukuthi yelami yimi wathatha imali ngathenga ngayo inhlabathi nama blocks ngathi akwakhiyo leyo mali futhi njengoba kade ngiyikhipha ngoba ngazi silungisa leyo cala ngokuhlanganyela ukuthi cha Menzi buyela phela kumuntu wawushilo kuye ligezeke lami igama mina lami igama ligezekile masihamba kanje ngoba uMenzi useyakwenza ngeyakhe indlela hayi yethu indlela angazi noma ngizwakala kahle angifisi kuzwakala ngathi uthi nginqaba nemoto imoto uyazi senza yonke into mina na indawo kodwa uma kuyilolu daba njoba benguliqala kuwe baba uMshibe ngoba bengifuna silungise lokho ngoba kuningi okuphakathi nendawo akwazi uMenzi okungasiwo amanga uma ekhuluma lolu daba kuningi okuphakathi yikho lokho kwenza ukuthi mina ngingakhululeki yikho bengifisa ukuthi ubaba uMshibe angibonise kahle ngendlela enabona ngayo futhi ngingafihli ukuthi mina ngizizwa kanjani ngoba icala yimina engathi alime yimina engayijubayo ngilalela phela nje ngobulanda kodwa ke mina ngiyaluza udaba olubekayo kodwa bengingacela mina ukuthi umfati uphumele obaba uthi ngempela ke wena ngoba ubona ukuthi ikuphi ongenzeka ukusuka manje ngowakho umbono noma ngowakho umcabango ukuthi nangabe kukanje njengamanje bona ukuthi ngempela mhlambe ikuphi esingakwenza mhlawumbe ubaba uMshibe into eyenza ukuthi ushiyeke la eyokuthi kwamina ngilwazi usuku vele ukuthi lunini okokuqala njobe ekhuluma ngenqola anginalwazi okwesithathu ukuthi ilandela ukuthi sekuvunyelwe noma sekukhokhelwe noma mina ngikhishiwe kulolu daba so ke uma kumele ngibuyele kulo ngifisa ukuthi ngibuyele kulo ngendlela okuyiyona yona ngingabuyeli ngo reverse noma ngonyawo lot ngifisa mangibuyela ngibuyele ngendlela okuyiyona yona ngoba angilwazi usuku angizazi inkulumo ekhona nabantu engangibathembisile noma engangikhulume kubona ngifisa ukuthi nakubo ngulungisa angifisi ukubuyela ngoluvesi ukungakhululeki kwami akukho emotweni kodwa kusodabeni ngoba udaba lulonke njoba lwenzeka kukhulunywa ngenqola namhlanje angiyazi ukuthi ikhulumela into yanini
nokuthi inkomo zikhona ezanini njoba ngishilo kungathi lolu udaba babumshibi olwami akulona oluka Menzi futhi ngifuna lokho kukulwela ukuthi olwami uma ukuthi yena uyalihlwitha ngeyakhe inkani kulungile kodwa mina lolu udabela yimo wabeka leli cala angikwazi ukusukela ingane yabantu kuyimini engangitshela uMenzi ngithi lengane iphathe kanje lengane ungayijulile namhlanje bese mina futhi ngiphinde ngibe umuntu ongasakwazi ukugcina izithembiso zakhe phambi kwengane nakubantu bakaMazibuko kwamina ngizalwa umama wakaMazibuko nginganqaba kanjani ukuthi kulotsholwe kaMazibuko so ngifisa ukuthi igama lami ligezeke yonke indawo ngoba angikwazi ukubuyela ngo-left umuntu ozogeza igama lami uMenzi ngoba uyophusha udaba belingafuni ukuthi liphushwe uyena bekuyimini obekufuna ngoba yimini engangishilo kuyena so angangibuyiseli ngo-left entweni engangifaki ekubeni yenazi ukuthi uhleleni akayenzi uma ukuthi yena uyenza ngeyakhe inkani kodwa mayifuna ukuthi mina ngibe phakathi akangibuyisele ngendlela okuyiyona yona uma sizolihamba sonke siluhambe sonke uma kungafanele ngilihambe angitshela ukuthi cha lolu alukudingi iphuma kulo ngiphume kula ngangifaki mina-ke njengamanje benginalwazi ukuthi njengamanje ugcina ungatholanga ukuthi ngoba sasikhuluma lapha sikhuluma ngodaba lwenkomo ka-6,000 ukuthi ngempela sagcina sivumelana nabantu bakoba sikuthi inkomo 5 sihambe sazi ukuthi mina benginganalwazi ukuthi njengamanje ngoba kusuka lapho njengamanje uMenzi washo ukuthi sikhona imali usuyifakile imali seyigcwasile ngesha egcwasile ngitshela ukuthi-ke nawe uyakwazi lokho futhi ngaqeda ngamtshela mina ngakuxhanyeni mina njengamanje njengoba ngithi thatha lezi nkomo angenzela i-content epejile noma angenzela ukuthi ngifaka lezi uma wagame ngakhulu endlela engcono njengoba sivumelana nabantu bakobazibuko njengamanje ukuthi inkomo zizohamba ngosini ngangitshela ukuthi njengoba ngithinta lapha njengamanje uMenzi sekutshele konke ngiyezwa ukuthi-ke cha wayengakakutsheli ngoba nakho njengamanje udaba sekubekwa kwathawu losithathu namhlanje sibe sasikhuluma ngaleli yaphi isikhuluma ngolosini ngampela uMenzi njengamanje nobe sefikela ntambama ngoba bengikutshela mina emini ukuthi ayikho inkinga vele uMenzi mina ngizombona namhlanje ngitshela ukuthi uyazi ukuthi imali kuyilanga lokufayizi lokhokhela inkomo namhlanje sikhuluma nje kumanje uMenzi njengamanje usekhokhela inkomo manje njengamanje ngaphambi ukuthi sikhulume besekhokhela inkomo inkomo njengamanje seyithathile zikwababizela kuyimali angibanga ngalwazi ukuthi mina lokho-ke akufikile emadlebeni ami njengoba mina ngikhuluma ngenqola inqola njengamanje ifayolando ilapho eqhathwa khona njengamanje kusasa wathiwa 5 kusasa yilanga lokuthi ukuthi uhamba kusasa inkomo mina benginganalwazi-ke ukuthi njengamanje mhlawumbe bengingakhulumeli ukuthi ngihlele ukuthi hhayi umshibe wathi kwanje ukuthi hhayi imali nje ngale ukuthi mhlawumbe size silande kade uMenzi lamazwe ngiwashoyo ukuthi ngifisa mina ukuthi sikuhlukanise ukusebenza ubese kuvumile uMenzi ukwenza kwakhe kukhomba khona lo yikho mina ngoba wena uthi angilale ngiyathula ngoba ngihlonipha umuntu omdala kodwa izenzo kaMenzi izona ezenza ngibone konke ukuthi kwenzakalani so angifisi ukuze ngimoshe uhlelo oluhlelile nohlelo lukaMenzi alihlelile kodwa wena baba nje umuntu omdala ngikhuluma iqiniso kuwe futhi ngeke ngize ngikhuluma ma njoba ngibeka nje ukuthi uma kumele ngibuyele odabeni ufuna ngibuyele ngendlela okuyiyona yona ukuze ngingahambi negama lami linuka ngisho kuthiwa kusasa sisasebenzi noMenzi angifisi kunukelwa igama ekubeni ngangenza into nginenhloso enhle ngayo ngoba empilweni lento esiyenzayo nakuwe yonke lento eyenzakalayo lapha nakulomsebenzi wethu womculo umuntu kuba yiphutha elilodwa bamgxibhe ngawo wonke amagama kukhohlwakale konke okuhle akakwenza so mangabe ngiba mubi kungcono ngimane ngivele ngibe mubi nje bengiphente ngihlale ngibe mubi lapho uma kumele ngibe muhle angibe muhle ngilimele futhi iqiniso ukuthi cha angizuyenza uhafu ngoba ngingaze ngiyithathe uhafu ngangishilo ngathi ngizoyenza nje futhi ngayinikela eqinisweni ngabonga futhi kumuntu ongisizayo kuba bomshibi so uMenzi oba yena engangitshelile babomshibi akwazi manje ukuthi sesingaqhama manje ngo-last minute sekuthiwa mina ngithatha isinqumo ngoba ngizothatha isinqumo ngento ethini uma ngabe imoto isifa lapha ngeke ngiphinde ngikwazi mina ukuthenga enye imoto ngithi eyomsebenzi mathiwa kwenzeka iphutha nje manje ngoba inhliziyo yami ingaguleki ngeke ngikhululeke
ngoba vele inhliziyo yami ukuthi shuthi lento ayenzayo ukhombisa khona ukuthi akangidingi mina. So ngicela nje ukuthi ngikhulume nje lelo qiniso lami ngoba izinto ngendlela ezenzeka ngayo zonke zikhomba ukuthi ingxaki le mhlawumbe nicabanga ukuthi mina nginayo ngaphakathi ngifuna ukwenza ikhona yona mhlawumbe yimina ongayazi. Mhlasimbe kukhona okufanele kuvele okufanele ngikwazi ukuthi cha ndoda nakho la sunukeka khona noma mhlawumbe sekufikile la khona umenza sezwa khona ukuthi ayi le ndoda noma isingashenxa futhi kube nikwenzeka kanjalo asho nesihle ngeke ngize nginqabe angaze nganqaba kumuntu uyazi ngisho ngithatha yena ngangishilo kumenza athi bengingafune emculi kodwa mangithatha umculo ngifuna ukulenza iqiniso uyangazi ukuthi ngisho ngakuthiwa ngisolela u30 noma into encane ngiyabuya ngifuna ukumvezela ubufakazi ukuthi ndoda angithandi ungisole uyayazi ukuthi into engisolisayo angiyithandi ngoba uma nginephutha ngiyalivuma kodwa ungangisoleli into engayenzanga cha mphathi mina ngiyezwa ngendlela ochaza ngayo futhi-ke mina bengazi ukuthi khona ongakwazi lokhu engikusho futhi-ke ngiyezwa futhi ukuthi awunesekeli ukuthi engathatha imoto isizathu sokuthi-ke uthi uvalele ngaphansi angiphikisani-ke nalokho cha ngampela-ke uma kusekanjalo kusho ukuthi uma zifanele ngiyisebenzise imoto ekhadama ngami ukuthi inkomo uzohambisa kanjani ngendlela engulalela ngayo umntwana ngoba ngampela uma singasigcinele ukuthi akathathi imoto ngoba lapho ngampela sivelelwa inkinga ngampela kuyokhulunywa kuthintela ngampela ngoba njengoba usho awunesekeli ukuthi engasebenzisa imoto ngampela angiboni ukuthi ngaqhubeka ngokuyisebenzisa ngalolu noma ungasazi ukuthi-ke mhlawumbe usezokwenza kanjani-ke ngoba mhlawumbe kade ekhanda lezinhlelo ngoba ethembe ukuthi khona yona imoto ngampela-ke kodwa ngoba nje sekunzima yokugcina sekuyimanje ngampela nama kukho engaphoqeleli ukuthi akwenze ngampela njengoba usho ukuthi awunelisekile ngampela ngeke ikwazi ukusebenza imoto unganelisekile ukuthi usezokwenza kanjani-ke nami-ke angingalwazi-ke lapho ngoba khona igcineni inkomo kufanele zihambe kusasa kufanele ngingona njengamanje njengoba sekwazi kwahleka isikhathi kuyakwala la noma uyofika abesalo sekulelwe lapho kulandwa khona unqola noma uyofika kusavuliwe kodwa-ke cha-ke hayi mina ngamafuphi kangazi angiboni ukuthi ngakhona ukuyisebenzisa imoto ukuthi sezokwenza kanjani-ke hayi indoda sizobona nayo. Cha ngiyabonga umshibe ngithemba ukuthi nelami isayidi ulizwile ukuthi cha alilibi ngilwela ukugezwa kwegama lami futhi nje ngiyakuphinda ukuthi imoto umenzi uyazi ukuthi kuye ngoba ifanele ukuthi bekuye mina ngihlala nje ngingabi namoto futhi angikhali uzazi lena enye ihamba nomkami seyenayo emsebenzini lena enye kuyi ngihambela ngeenyawo kodwa igama lami lingagezekile akangangifaka ngamana ithathe engangitshelanga ngisho ukungitshela angamana enze ngeyakhe yedwa indlela kodwa mayefuna ukuthi kwenzeke okuzoba nami la kumele ngiphawule khona ufuna kugeza igama lami kimi nje ngikudingayo ukuthi kugezeke igama lami ngoba isenzo sakhe sonke ngendlela ahambe ngayo ingcolisa igama lami ungenza umuntu omubi wangibeka kabi nabazi wangicabangela ngisho kabi ekubeni mina ngilokhu ngithi umfowethu kanti yena ungicabangela into embi ukuthi shuthi mina so ngicela ukuthi nje alungise lapho mangabe ngicela ukuthi kume nje lapho ngendlela mina engibona ngayo ngeke ngikwazi ukuvuma igama angamana kwenza ngangitshelanga hayi cha kuyazwakala ayikho inkinga lapho ngampela kulungile ake sesibonana ngoluhlanje sibone siphetha ngokuthini hayi ngiyabonga hayi siyabonga.